Kodwa njengamanje uzama ukuveza izinto happy ngazo. Ukhona ngakutsheli kona lo. Okay. Khona ungangitsheli kona mama kulezi zinto ezibalayo. Lalela la, izwa mina ngikutshela. Lo ngelinye ilanga wafika ephethele yona lento enisho yini ukhweli. Kophe ephethile ukhweli. Wathi lona ufuna ukuthatha isitho sami sangasetha sifake emlomeni wakhe. Okay. Wathi ufuna ukusidla manje. Washo njalo. Musukengisilima wena. Ngiyabuza. Musukengisilima ngikhuluma into esile nawe, musukengisilima. Wena musukuyenza ihlaya lento, ngikhuluma into ezibalekile. Baba, musukuba nolaka. Mina ngiyindoda yomZulu. Kushisa iphephe ekhaya, uyangizwa ukuthi ngithini? Okay mama. So ake wafuna ukudla kwakhe khona kukukhulu konjalo. Hayi ngalendlela la ibeka ngayo baba. Into engangizama ukuyenza ukuthi sizama ukwenza romance njengabanye. Uyifundephi lento ofuna ukuyenza kumina wena? Phela abangiyezwa abangani bami nabo sisibami bekhuluma ukuthi kwenziwa kanjani. Hayi ngoba nakho ngangiqala ukulala nawe ngoba ngingazi ukuthi kwenziwana. Ngiyazi baba, ngiyafunda. Kunabantu abakhulumayo emaceleni ngizwe ukuthi kwenzakalani kodwa kuthi naso babili yonke lento le abayikhulumayo baba wena ukwazi ukuthi uyenze kumina. Into yenzayo kuphela nje wena Sesiphinde sabuya futhi nenye episode la kwishow yakhe siyibiza ngokuthi silungisa umjolo. Njengenjwayelo yazi ukuthi sitholakala on YouTube ngaphansi kwe-channel esiyibiza ngokuthi Umjolo Show. Wena ongakwenza ukuthi uhambe njengamanje usubscribe, ulike, uphinde ushare nabangani bakho yona le channel khona uzokwazi ukuthi kwenzakalani ngayo. Akugcine-ke lapho mhlawumbe unenkinga emjolweni noma unenkinga eziningi ezihlukahlukene ezinto umjolo and ungathanda ukuthi sina singenele le mjolweni wakho. Kulula kakhulu sithumelele i-email ku-umjoloshow@gmail.com. Lowo umjoloshow@gmail.com. Mowenze njalo sobe sesiyakwazi ukuthi sicheck inkinga yakho siyilandelele then silande wena nopartner wakho sinilethe la. By the way, igama lami ngingudlala Matifana and I'm the next big thing in KZN. Ake sihambe ke siyocheck ukuthi namhlanje sikuphathele bani nanokuthi indaba yani nanokuthi indaba yabo ihamba kanjani. Asihambe siyobabona. Igama lami ngumthokozisi wakaMajola. Ngizalelwe endaweni yaseShowe. Ngokusebenza ngisempumalanga ngidonsa ilahle. Ngikhethe ukubhalela kumjolo ngoba ngineyinkinga. Inkinga yami ithanda ukuceza kakhulu. Kushuthi ngumbhemu nje yokhulela emakhaya. Ngase ngiba nentombi engiyithandayo. Ngokwesizulu ke intombi ngakithi sazi ukuthi intombi ihanjwa ngegaba. Awukwazi ukuthi uvele uthathe intombi uyenze umdlalo. Umngami ke ngamthatha emhlangeni ngamlobola ngaqeda. Inkinga iqala ke mase sikuziwa enkonzweni yaseKamelweni. Angazi ukuthi ngingayibeka ngithini le ndaba. Kodwa ngikhuluma indaba ukuthi ngineminyaka emibili ngasini icece nentombi yakaNgcobo uMafuze. Kodwa seloko ngamgcina ngalo usuku lodwendwe. Ngoba wayeyintombi. Ngoba ngakusasa kwafika omama bezobheka amashidi. Bakufice kwakufanele bakufice kwagigizwa kwajatshulwa egcekeni. Kodwa ukubhlungu ukuthi kuze kube namhlanje angikaze ngiphinde ngihlangane naye ngokwabantu abadala. Channel esikuyona Umjolo Show, igama le show silungisa umjolo kanti mina ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Njengenjwayelo uyazi ukuthi wena uyasibhalela silandele udaba lakho ukuthi lihamba kanjani mase ngingagcinike lapho senze isiqiniseko sokuthi isolution igcina itholakele. Njengoba ubona ke ukuthi namhlanje we do have umuntu esinaye sokwazi kabanzi ngestory sakhe nanokuthi kwenzakalani nanokuthi why besibhalele khona sokwazi ukuthi sithole indaba yabo ukuthi ihamba kanjani. We do have usisi namhlanje usivashele sawubona ntokazi ihamba kanjani.
Yebo sawona bhuti njani? Ngiyaphila mama, wena njani? Ngiyaphila. Ngi-right. Ukukhumbuza nje umbukelo osibukelile njengamanje, ubalo sikhuluma naye. Ntombi waNgcobo ngithiwa eShowe. Ntombi osuke eShowe. Mhlawumbe uNtombi uyazi ukuthi yini emenze wazithola efika la kusilungisa umjolo namhlanje. Noma usalindile ukubona ukuthi yini surprise esimphathele yona. Hayi cha angazi ngoba angizazi mina nginenkinga emjolweni. Ukhona kodwa umuntu ohlekisana naye. Yebo nginayo umyeni. Umyeni. Singakanani isikhathi nindawonye nomyeni wakho? 2 years. Mhlawumbe mawucabanga ikhona into engenza umyeni ahlupheke ngalendlela noma akhathazeke ukuthi yazini kumele ngithinte manje izinto ezithinta ama-relationship bangilungisele ngoba ngiyabona ukuthi kunakela ubona kuhamba kahle konke ngokwakho. Angakayiboni inkinga mhlambe yena-ke unayo inkinga kodwa mina angakayiboni inkinga. Kulo 2 years nindawonye nesikhathi esingakanani nagcina ukubonana? Kade ngimbona nje emasontweni adlule. Kuwukuthi akahleze khona ekhaya umuntu osebenzayo ushayela ama-truck so uyafika ngaleso sikhathi me-off aphinda ahambe. Okay, uyafika ahambe ngoba uyasebenza. Kodwa-ke mengabe khona umjolo uhamba kanjani nje ekhaya? Ngeke ngisho ukuthi umjolo ngoba senishadile. I-relationship yenu ihamba kanjani? Ihamba kahle. Ihamba kahle. Okay. Ihamba kahle. Okay. Umyeni wakho-ke namhlanje usibhalele kwishow khona into afuna ukuthi azoyiphalaza ngoba uyabona ukuthi hayi ngeke. Ungathi kukhona la ngingahambi khona kahle. And ngenzeka ukuthi wena ugo aware noma mhlambe u-aware kodwa manje futhi ushaye ngathi awunakile. So iyamkhathaza leyo nto and ufuna ukwazi ukuthi ngempela kwenzakalani and ufuna ukuthola iqiniso from wena ngoba ubonile mhlawumbe ukuthi mengasathola indlela zokuthi akhulume nawe ninobabili mhlawumbe kungenzeka le situation ingalungiseki mase wacela ke thina ukuthi singenelele. Mhlawumbe are you ready ukuthi uze ukuthi ngempela ngoba ngokwakho yonke into ihamba kahle umjolo uqondile uready ukuthi uze ukuthi ngempela yini lehlupha ubaba? Ayikho inkinga. Ayikho inkinga. Okay, khumbula ukuthi noma ngabe yini ubaba ishoyo kuwena uzoba safe ngoba sizokwenza isiqiniseko sokuthi uremain calm and akakwazi ukuthi ke mhlawumbe azaphakanyela umoya ukuthi mhlawumbe ezinye izinto engenzeka nikhulume izizomcika ngoba kuyenzeka phela i-relationship le yabo siyaxabana kube right kulunge phinde kubhede futhi kodwa ke asilinde ukubona ukuthi ke i-team isilandela yena umyeni wakho ukuthi kuhamba kanjani sibone ukuthi kahle yini le akulethele yona la namhlanje ngoba wena cha ukhombisa okukhulu kumangala ukuthi ngempela sikhiphana. Are you ready to find out? Okay. Asiboneke ukuthi umfowethu yini la afuna ukusitshela yona namhlanje la kwisilungisa umjolo and sokwenza isiqiniseko futhi sokuthi nakanjani sothi sihamba izobe ilungile indaba yakhe so ngenelela kuyona siyilungise athi hamba umjolo wakhe ubulungile nawe futhi ungabe ingxenye sithumelele i-email yakho sikulungisele wakho umjolo ku-umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com. Mabhoza sontezana ubhuti sibone ukuthi siphathele namhlanje. Foka majolo. Hamba kahle mfethu. Hayi no, ngiphilile mntaka baba. Nangu mama la kodwa ke angeke nginike isikhathi sokuthi nibingelelane njengabantu abathandanayo. Bafuza fulele nje kuhle. Kodwa manje into engiconfuseayo la ukuthi umama akekho happy ngalendlela mina engilindele ukumbona happy ngayo mengabe ebona isithandwa sakhe. Ngenza mhlawumbe ukuthi indlela enamukelana ngayo le ngisho nisekhaya. Hayi. Ngiyacabanga ukuthi usathi usoyileza inkolombela. Ukuthi why madoda uze wathatha isinqumo sokuthi umbekela namhlanje. Kodwa hayi akuyona indlela esiphila ngayo. Mama uthe ready ukuthi ubaba ufuna ukuthini kuwena namhlanje right? Ake semnikeze ithuba. Mfoka amajobo usibhalele namhlanje ukuthi ufuna ukuthatha ukukhuluma nomama umtshele lento ekuhluphayo and nayo sengitshelile ukuthi cha sikhona isikhathi impela side nindawonye. Yini ngempela ekwenza ukuthi namhlanje ukhethe ukuthi ubhalele isilungisa umjolo ukuthi uzolungisa umjolo wakho bese ngekhona ezinye indlela mhlawumbe athi ungazama ukuthi ukhulume nayo mama? Sengizame kakhulu.
uyazi naye iminyaka emibili sizama ukuyilungisa le ndaba kodwa asiphumi nanqindini asibangela. Ngibese ngiqoma ukuthi-ke ngibhalele umjolo mhlambe hleze ingakhona indlela yokuthi sikwazi ukuthi silungise okungalungile. Mhlambe mama mengabe ethi isimbele iminyaka nizama ukulungisa akufiki nje kuwena cause ngikhuluma nayo eqaleni sawona idea ukuthi wayini la awufiki mhlambe ukuthi yini la funa nilungise. Hayi cha anginalo ulwazi ukuthi yini ngempela baba ngazaza acabanga ukuthi angilethela. Okay. Mfowethu manje angingakukhulumela mfethu isithandwa sakho lesi uyasazi kwenzakalani kahle kahle. Mangcobo akukho ongakwazi uyakwazi okukulethe la kodwa-ke angazi noma mhlawumbe uzama ukushaya indiva yini. Isimbili iminyaka uMangcobo ngamthatha. uMangcobo ngahlangana naye intombi ihamba umhlanga. Intombi into ecele baba emidlalweni ngahlangana naye nje sisemidlalweni ngokuthi-ke sikhule sazi ngakithi ukuthi ngokwey'gaba zey'ntombi ukuthi intombi uma uhlangane nayo iy'ntombi kufanele uhambe ugciniphi kuphinde kube kanjani kanjani. Intombi akudlalwa ngayo. Ngamthatha-ke uMangcobo ngamganisa zahamba inkomo kwahamba kwaze wafika esigabeni sokuthi sisinicece noMangcobo ongangokuba nje ngosuku lodwendwe. Kwathi ngakusasa bafika o-anti bakhe no-anti bami babona ukuthi uMangcobo beyintombi. Kwathathwa amashidi kwagigizwa kwayale. Okay. Inkinga-ke iqale ekutheni uMangcobo ngikutshela isimanga sokuthi solo ngamgcina ngalelo langa. Solo kwagcina ngalelo langa. Selokhu ngamgcina ngalelo langa ocansini. Mibili iminyaka manje mina ngisebenzela kude ngisebenza eMpumalanga. Ube wachaza phela ukuthi ushayela ama-truck. Ngishayela ama-truck eMpumalanga ngidonsa ilahle. Ima-ke bafo mothi wamgcina ngalesa sikhathi sekuphela iminyaka emibili ingoba mhlawumbe uxinwe umsebenzi noma ubuyile ekhaya uyazama ukunwaya akushaya indiva kwenzakalani. Hayi akukhona ukuthi ngixinwe umsebenzi ngoba ngisho kuthiwa ngikhona. Hey Ufilana uchaza. Yabona mfowethu ngikutshela ukuthi ngisho omakhelwane abantu bakithi ngiyahletshwa ngiyihlaya emphakathini. Kukhulu indaba ukuthi kade ngalisini icece kodwa akekho ngisho umzukulu oyedwa. Kube buhlungu enhlizweni yami ngoba hayi ngoba ngihluleka ukwakha umzukulu. Angifinyeleli ekumakheni. Before ngiye ngakuyena umama mhlambe ngifuna ukuzama ukuthi ukasho yini yena ukuthi akakunikezi ngoba yini noma mhlambe nje ubona ngoba enqaba nje isizathu asikho. Angeke ngithi sikhona isizathu esiqondile uMangcobo akangibekele sona mina. Ukangibekele lento yezingane yayisho izingane akasekho kuleso sigaba lesi sigaba sokuthi angikho ready. Ngamkhipha kuleso sigaba. Yeah. Bese thi yena akekho ready. Ngibe nokungaqondi ukuthi ngento unkosikazi wakho ngayishaza phelela mina wethu. Ngayishaza phelela. Lento ngiphatha kabuhlungu enhlizweni yami. Ngumuntu oba nolaka nje esithubeni. Hayi ngeke ungabi nalolaka. Ngeke ungabi unalolaka baba. Ngeke ungabi nalo. Iyona into engilethela namhlanje ukuthi uMangcobo ngiyafisa ukuthi angikhanyisele ukuthi ushodaphi ngoba ufakazi wami alikho ngisho iqale ngalenza elingadala ukuthi mhlambe enzakale indlela ezakayo. Mangcobo nathi indaba ubaba wekhaya uclean ukhathazekile ukuthi kahle kahle ngempela kwenzakalani. Useyinhlekisa nasemphakathini uyinhlekisa nasemndenini imbala ekhaya ukuthi bayakhala ukuthi awukodwa sekuphela iminyaka emindi lutho impela ukuthi sibone nje umzukulu egijima ekhaya. Abazi mhlambe bona ukuthi ingoba wena awumnwayisi ubaba bayitshela nje ukuthi uyagejwa. Kwenzakalani ngempela mama? Yini ayenza ukuthi anganwayi ubaba angazitholi umnikeza izinto zakhe unkosikazi ngokuphelele?
Impeleni angazi ukuthi yiphi impendulo ayifunayo baba kumina. Ngoba phela ngiyakhuluma naye endlini. Uma ukhuluma nawe ukuthi nje mama because sekucacile ukuthi njengoba seze wafika la akayi-understand yonke lento oyikhuluma endlini noma uyikhuluma wena umtshela ukuthi you're not ready into yey'ngane kanti yena uselindele enye ilanguage kuwena as unkosikazi wakhe. Ngiyamtshela ukuthi angakakulungeli. Yona-ke into yavela yisho. Awukabi ready indlelani unkosikazi womuntu. Yini mhlampe le ubaba angayenzi kahle noma mhlampe ukhona la ubona khona ukuthi kuyashoda kwenzakalani mhlampe ozama ukuthi umbeke esisombeni. Cha akukho. Kuphela angakakulungeli. Awukalungeli ukulala naye. Yebo. Ulungela ukulala nobani ngoba lo muntu nishadile naye and lo muntu yena umuntu ozophila naye cishe impilo yakho yonke kodwa manje mengabe ethi uyazama ukuthi anwaye cha kuthiwa impela uloku uphikile uthi hayi namhlanje Ngisacela ngiphe isikhathi. ngenzeka Isikhathi esani mangcobo? Ngibonisa nabantu lento yenzayo. Yoze kube nini? Isikhathi singakanani? 2 years awuphelile manje. Isiphi lesikhathi esingako osifunayo? Ukuthi ngamukele ukuthi angiselona intshitshi. 2 years awamukele? Akukho lula ukwamukela baba. yini mhlambe yenza ukuthi nawe into kahle mfowethu. Mina mangcobo ngathi nawe into. Uyangizwa ngithini? Sithandana nawe ngakuganisa. Angivange ngize ngikhethe engathi ngikhetha eintombini zomhlanga. Mina nawe sasivele sivumelene. Lento yenzayo ungibukanisa nabantu lento yenzayo. wamzisa futhi bafo wangaba nenkinga lento yokunganwayi endodeni ikhoza ngempela iy'nkinga ey'ningi kanjalo angaphuma ubaba engaphandle alande ezinye izifo mhlawumbe ubutheleleke noma aphume nje athole umntwana ngaphandle uzobe sewuhappy mengabe sebuya futhi eselethe omunye umuntu la ngaphandle onengane Cha. so likhona ithenje elincane omngamnika lona ubaba uthi cha uzonwaye Nawe musukuyenza umdlalo lento. Alo ukhuluma igama lokunwaya yini ukunwaya? bafo ngicela ungidlale bafo ngilungisela wena Hayi wena manje musukubheda wena. Usuyabona ukuthi indaba ke ubaba njalo mengikhuluma naye uvese naye avuke ngolaka ngizokhuluma kanjani Ngingomjahe kona ukukhuluma kanjalo. asili laba Hayi musukubheda nawe uyabheda. bafa asili angithi uyazi ba futhi la asili sisolungisa kodwa ngiya-understanda ukuthi indaba unolaka asikho-ke lapho silungisa nje indaba yakho silungisa indaba yakho mama ubuthi Wemfowethu yona indlela okhuluma la ndlela okhuluma ngayo. bafo cha angithi siyalungisa la Yini understand yini? bafo usibhalela sikutshele ukuthi la silwi mengabulwa asimfuna umuntu olwala sizolungisa Pho ukhuluma kanjani makhuluma nami kanje phambi komkami? silungisa indaba yakho Ukhuluma kanjani makhuluma ngeke wena? bafo bazokulungisa abangangawo nazo-ke dadewethu yini ngempela eyinkinga eyenza ukuthi ubafo azithole engatholi ngizothini hayi ubaba ngangazama ukuhlala naye phansi ngakhuluma naye uphela ngathi mengikhuluma naye wavuka ngolaka lento le ayenzayo namanje okay ngiyabona ukuthi Yini ongayenza? Ubhekene nesimo esinje. Ungangaba nolaka ungafinjwani kuba nolaka. angithi baba ngazama Mibili iminyaka mangcobo. Mibili iminyaka. Ikhona indoda engamela lento. njengoba ngisho nje ukuthi ngiya-understand ulaka lakhe kodwa-ke imnikeza isizathu manje sokuthi kungani ngempela ezithole kule situation akuyona manje phelele iminyaka emibili akatholi and nawe futhi awumtsheli ukuthi kwenzakalani imtshele-ke manje la uyabona ukuthi uvikelekile ngoba into esifuna ukuyenza ukuthi nihambe la niyixazululile le ndaba yenu and nayazi ukuthi kahle kahle ngempela inkinga ikephi angijabulile yini ongajabulile ngayo mama ngosuku lo lalishoyo ubaba athi ngosuku lomgcagco ya ekamereni ngobaba kuphela into eyenzeka lapha wangilimaza ngathi ngakusasa mengivuka ngikhuluma naye wathi kwenzeka into bekufanele ukuthi yenzeke mengikhuluma nabanye
abodadewethu ngibatshela ngale nkinga leyo. Bathi angikhulumi naye. Khona ezoshintsha indlela owenza ngayo. Kodwa still namanje ngathi baze bangicebisa ukuthi angihambe ngiyothenga i-lubricant khona Mala-ke Mangcobo akusilungise la. Thathe lapho ukuthi kwenziwa kanjani ngoba wena wawuqala nami ukwenza lento ongangiyenza kuwena. And futhi into okufanele uyazi ukuthi uma wenza lento okokuqala vele kuba buhlungu. Kodwa phela angithi ngike ngizwe nabanye akube buhlungu inyanga yonke. Mina kwaba buhlungu inyanga yonke ngilele nawe. Akukazi kwaba buhlungu inyanga yonke. Bakhona odadewethu ngiyakhuluma nabo. Wawungitshela ngani pho lonto indaba uzoyikhuluma kulezi inkolombela lento kuhlezi ngikubuza into eyodwa. Fa uzoyikhuluma phambi kwabantu kanje. Angithi baba ngithi mengizama ukukhuluma nawe uyangilwisa njengoba ungilwisa kuManti ngizokhuluma kanjani nawe? Angithi uyakhumbula nawe isikhathi lesi ngize ngithenge i-lubricant ngithi ngizama ukuthi sizama yini lubricant yini leyo nto leyo? Emnike isikhathi achaze baba, emnike isikhathi. Uzoselaphi lezo zinto wena ngoba ngakubuza kanti lento uyithathaphi lento oyenzayo? Manje mengabe uyifundephi lento oyenzayo Mangcobo? Mengabe ubheka ke mama njengoba ninenkinga kanje kwenziwa yini mhlambe ngenzeka ukuthi ubraf bababa noma mhlambe uphiwe okwenza ukuthi uzuzithole usuzwe inhlungu noma ukulimala. Yebo khona uphiwe ubaba kodwa kwakufanele phela ngincenge njengomuntu owazi ukuthi ngisaqala noma ukuyenza lento angenzi njengomuntu njengalendlela le wayenza ngayo. Ungathi sikhona into esiyitholayo ke manje. Ungathi eyokuqala siyezwe ukuthi mengabe uya kumama uraf kanti leya ndawana isoft igently ifuna ukuthi uyithinte kuthiwa handle with care yabo. Manje wena ungazi ukuthi uyaphuthuma futhi uza ngamawala. Mhlambe ke ukuphuthuma iyakujabulisa lento wena. Siyalungile. Uyayithanda baba. Uyayithanda lento mina nawe bafangile. Angilwe nawe ngizama ukulungisa. Angilwe nawe. Ayikho into oyilungisayo. Angithi manje ayikho into oyilungisayo. Sinama point out. Khuluma nawe uthi ngiyikora. Yabona yeyi wena. Angilwe. Yabona okokuqala ngibhalela la. Angisho ukuthi ngifuna ikora mina. Yes. Wena angaze ngitshele ngesikore ngiyeke wena manje. Ima. Ngalusa mina yes. Lungile baba. Anginasikora mina. Ujibeli mina wena yes. Lungile mfethu. Iyeke igora nanga umuntu esolungisa yena. Lo vele uthi nje uqeda. Ngiyeke wena manje ngisakhuluma nje. Okay baba. Sesinawo ama point out wangani? Vele ukuthi umama ukhala ngokuthi uyamlimaza ngoba isandla sakho sikhulu. Sengizwile phela wena kuphinda into eyodwa. Cha ngenzela ukuthi understand angingeni la. Ngiyazi ziningi izinto ezisekhanda. Mangcobo, ngicela ukubuza kuwena Ntombi ukuthi iyona ndlela yokwenza nje. Njengoba ngihlezi ngikubuza ekhaya ukuthi yini inkinga yethu. Ungangitsheli lento ozoyikhuluma namhlanje kulezi inkolombela. Bufuna kona ukubukanisa nabantu. Cha baba. Njengoba izwe lonke selizozwa manje ukuthi uyikhulumela lento ekhuluma la nabantu. Usukupakanyela umoya. Baba wena yindaba. Kanti iqiniso ni? Iqiniso ukuthini? Ukuthi isandla sakho uphiwe. Ufuna ukusibona? Ngihlangana ufuna ukulibona? Ngihlangana naphi na? Yile ngibuza yona wena. Cha ngenzela bengakubuza lokho mina. Mama uthe. Uyakabuza indoda leyo. Yini lento ngibuza yona? Cha phela ngifuna ukuthi angithi sifuna isixazululo la. Isiphi isixazululo? Sale relationship. Akethi ukhuluma naye, uyena osho lokho indaba ubuze mina. Bafo kusho usazola. Uyapeta wena. Bafo kusho uyapeta wena. Ukube bengazi bengangiyenze lento. Kodwa manje akithi senzela ukuthi kulunge into zakho. Lento mehamba engalungile uzophela futhi ngokuthi ngibuza ukuthi yini lento oyibuzayo. Kusho uma wakakho, akusho mina. Why lento yenzile ngami manje? Qhubeka uchaze mama. Mangcobo. Ngicela uzwe mina ke manje. Yebo. Mibili iminyaka sishadile mina nawe. Ekhaya bayangigxeka ngisho umakhelwane. Kufanele ngabe sekunomzukulu ogijimayo manje. Awufuni unginika inkonzo yasekamelweni. Uzokhuluma kulezi inkolombela zemshini inkaxankaxa lezi. Uzokhuluma lento oyikhulumayo. Awukwazi ungitshele lento mina. Kodwa into ebalekile la ukuthi kumele sithole isixazululo kulungiseke. Asikwazi ukuthi singafike usibhalele ufike la nifike nilwe nivuselana ulaka noba u2 ingekho isolution. Uyakuzwa kodwa kusho umama. Oh okay. Iyiphi isolution?
isolution phela ukuthi umvumele lezi ntathu uyakufaka kona kancane kancane ungene. Sengisho ukuthi ngelinye ilanga mhlawumbe mekuwukuthi uyakufaka nje ezintweni zesimanje manje ziningi izinto ezenziwa manje kumele ungasho ukuthi awuyazi lento wena noma awuyenzi lona because uzothi awuyenzi umama usamncane bazomenza abanye abantu unkosikazi wabo. Kwakufanele angavumi ngimthathe makunjalo. Kwakufanele angavumi. Kodwa njengamanje uzama ukuveza izinto ahappy ngazo. Ukhona angakutsheli kona lo. Okay. Khona ongangitsheli kona mama kulezi zinto ezibalayo. Lalela la izwa mina ngikutshela. Lo ngelinye ilanga wafika ephethele yona lento enisho yini lukheni. Kophe ephethile ukhweli. Wathi lona ufuna ukuthatha isitho sami sangasetha sifake emlomeni wakhe. Okay. Wathi ufuna ukusidla manje. Washo njalo. Musukengisilima wena. Ngiyabuza. Musukengisilima ngikhuluma into esile nawo musukengisilima. Wena musukuyenza ihlaya lento ngikhuluma into ezibalekile. Baba, musu kuba nolaka. Mina ngiyindoda yomZulu. Kushisa iphephe ekhaya uyangizwa ukuthi ngithini? Okay mama. So ake wafuna ukudla kwakhe khona kukukhulu kunjalo. Hayi ngalendlela la ibeka ngayo baba. Into engangizama ukuyenza ukuthi sizama ukwenza iromance njengabanye. Uyifundephi lento ofuna ukuyenza kumina wena? Phela babangiyezwa abanye abangani bami nabo sisi bami bekhuluma ukuthi kwenziwa kanjani. Hayi ngoba nakho ngiqala ukulala nayo ngoba ngingazi ukuthi kwenziwana. Ngiyazi baba ngiyafunda. Kunabantu abakhulumayo emaceleni ngizwe ukuthi kwenzakalani kodwa kuthi naso babili yonke lento le abayikhulumayo baba wena ukwazi ukuthi uyenze kumina into yenzayo kuphela nje wena. Hayi baba mfethu buye ngazi ukuthi cha aloke zandile nje izinto umama angekho happy ngazo. Naku namanje uveza ukuthi iromance akawayazi and noma ethi uyazama ukuthi umenze lezi zinto ezenziwa manje. Cha lokho ukhale njalo uthi wayifunda phi nto awufuna ukumnikeza isikhathi sokuthi nifundane noba uthu nenze izinto. Iyona ke lento yenza ukuthi kuphela iminyaka eminde manje ungatholile. Kodwa uyabona ubukhona ubuxoki kulento oyikhulumayo. Yimina ngibhalele la ekhaya. Kuyona yonke lento esiyikhulumayo uthatha iside la. Angithi phela ubhalele la ekhaya ngoba bowufuna ukuthola isizathu esenza ukuthi ungatholi. Nazi ke manje izizathu ziyavela. Mina sengithatha izizathu kumama. Oh yimina wrong. Letha kuwena. Wrong mina. Ngifuna sithole isolution phela yokuthi ngempela nazi izizathu seyifika ngicathi manje umama usekhipha izinto eziwu5 ezingenzeki kubudlelwane benu. Yabo so siyazama ukuthi silungise lezi zinto lezi. Angikhethelanga nami ukuthi umdala enze ngalendlela anginika ngayo. Musana ukwenze ngazi ukuthi kuyicala kumina lokho. Yena njengonkosikazi wami uyena okufanele angazi akujwayele lokho. Ngiphila ngokuthenga manje mina. Okay. Umama akujwayele lokho wena ungakujwayeli lo kathi ukujwayeza kona. Yabo ukuthi ife ayisekho. Imini indoda. Ngizwe uthini? Imini indoda. Fekugcina umthetho wami. Okay. Alright. Kodwa manje akekho happy. Ugcina umthetho wakho umama akekho happy. Kufanele ukuthi kugcina umthetho wakho kube ukuthi nobabili ni happy. Ngiyizwa lento eshoyo mina. Ngiyakuzwa ukuthi awuyizwa lento engiyisho. Kodwa sizozama ukuthi sihlale nawe phansi, sikhulumeke nawe ke man to man esengasekho mama. Yabo sikhulume nje ezamadoda ngoba ngiyabona ungazi ukuthi ubaba umdala kodwa ukukhona la saleka khona. Uyabona samadoda sizokufaka nje kwezinye izinto. Ayondoda wena. Uyindoda uvumela yonke lomsakano oshola. Umthetho wami ngifuna ukuthi kube khona isixazululo ingako ngivumela yonke into. Uvumela yonke into? Mina ngizosala ngikephi ke mina? Uvumela yonke into. Sithola isixazululo la ngani. Into efunekayo isixazululo. Mama khona okunye afuna ukukusho kubaba. Before sidedele sikhulume naye nje. Sizwe ukuthi ngempela kuhamba kanjani. Akukho okunye okuningi engingakusho kuphela nje engingakusho kubaba sengathi angashintsha indlela acabanga ngayo. Nangendlela awayenza ngayo. Mhlawumbe lapho sizokuthola ukuthula lokho akufunayo. Uyezwa mfowethu. Umzwile umama wakwakho. Angizwa lento mina. Okay.
Mama sikudedele kulungile. Ungahamba nje kamanje. Sizosala nje umyeni wakho sikhulume naye. Sama simdodise ngoba mina uthi angiyona indoda. Akhona amanye amadoda azomdodisa. Siyabonga kakhulu ukuthi uhloniphe ufike la kwisho namhlanje. Ungahamba mama. Ngiyabonga. Thank you siyabonga. Ungakahambi eManqoba. Mfowethu, ngiyaxolisa ngokubhalela la. Ushezo uthi angibhale la. Ngiyacela ukuthi lento niqophayo nivale ingabusaba khona. Kulungile mfethu kodwa isolution Uhlangene nama-solutions olungise ekhaya lento engishoyo. Ivale lento niqophayo la zonke inkahlamba lezi nivala ngisayifuni. Mama ungahamba ngokukhuleka sokulungisela ubaba wakho. Siyabonga. Engakusho iyangiqaba mina lento yababa ukuthi agcine sethatha isinqumo sokuthi azobhalela la kodwa ngangizama ngandlela zonke ukuthi ngikhulume naye na before ezeze la ezobhalela la kwishow kodwa ke engikubonga kakhulu ukuthi ngigcine sengikwazile ukuthi ngimtshele zonke izinto ebengifisa ukumtshela zona ngoba ekhaya bengangilaleli nje enhlobo nami ngizizwa ngikhululekile nomthwalo lo ubungisinda ngathi ususiwe mahlombe nami ngoba phela kuningi nje ngempela okungixa kakhulu ke ukuthi uthi ayidelethwe zonke lezi zinto besiyikhuluma la kodwa kube kuyena futhi umuntu onisukelile wazozobhala la kuningi futhi anganoma isolution sizoyithola kulento le noma uzoqhubeka ubaba aqhubeke nekhanda lakhe eliqinile angazi ngempela angazi kodwa ke engakusho ukuthi ngiyabonga. Hayi ngisho ngikuveze lokho ngoba nali lethuba ngiyalithola. Cha ngibhalelile la ekhaya. Ukubhalela kwami la ekhaya ngangikade ngitshelwe ushize shayela naye ama-truck. Wathi lolu daba lami kufanele khambe ngikulethe la ekhaya. Wayesiyangikhombisa nezinto abantu bala ekhaya besizakala besiza abantu. Ngase ngiyabhala ke kodwa angivange ngibone ngathi ngilitholile usizo. Inhliziyo yami angikho right. Angikho right. Kunezinto okufanele uyibuke nje zisakude ukuthi wena nalezo zinto awuhlangene nazo. uMangcobo lento ayenzayo ayingiphathi kahle ukuthi angathatha izinto zami zasekhaya ekamelweni azoyikhuluma la emakhameleni. Mina ngishisa impepho. Angikwazi ukuthi ngalomlomo engishisa ngawo impepho nguthathe ngiyofaka lapha esithweni sangasese. Kuyicala lokho. Ihlazo. Into angeke ngiyenze leyo. Okunye kulungile okunye mhlambe ngakwenza ngoba naku niyasho kuyashiwa ngendlela enisho ngayo kodwa lokho ngeke ngikwenze mina. Ngiyazi noma ngibonge noma ngenze njani kulungile kodwa ngizozama kuloko kuzamekayo. Hayi sonke sibonile izinto ezenzeka emjolweni ukuthi hayi khona. Abanye bayazenza izinto abanye abazenzi. Angazi ke wena ukuthi uhleli uyabuka nje khona yini la ushodisa khona nawe. Kodwa phela khumbula sengaze ngempela ubhalele thina ngoba naku nje uhlulu kuba soft ungayenzi lonto. Kulula kakhulu ke nawe mawukuthi unenkinga onazo ufuna ukusibhalela umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com. So check indaba yakho sikulandele sibone ukuthi ihamba kanjani then sikutholele isixazululo njengoba sesikwenzile nakwabanye esikade lokubuka kuma episodes adlule. La ungakhohlwa ukuthi ke uyakwazi ukusithola kwi channel yethu umjolo show khona la ku YouTube kanti ke igama lale show silibiza ngokuthi silungisa umjolo. Igama lami ngingudlala Matifane and I am the next big thing in KZN. Siphinde sihlangane futhi kwi episode elandelayo. Siyabonga. Imali asiqale lapho kwami mayethi akaboni kahle ukuthi kwenzakala ngengane. Ngenkathi ngigibela la iqine lapha phezukwami wayicabanga ukuthi wenzani wayilindele ukuthi Ema ugibela okay fine. Wagibela wakhulelwa. But meyabe sowukhulelwa into efikayo akuyona la ilindelile noma akuyona lento ayijwayele kuyo. Yabona ke bhuti wami le akusiyo inkinga yami phela. Angisiyo uNkulunkulu mela kukhumbule lokho. Angimini ngidala ingane. Ukuthi ingane ibukeka kanjani? uNkulunkulu ongaphendula lo mbuzo. Ukuthi ingane inenwele ephume engezinkathi ezendiana nani? Okwakhe lokho. Wazi ngani noma mhlawumbe usiko la ngabo baba vele sonke zalwa sinjeya. Okay.
angi-understand ukuthi kwasona nje isidingo sokuthi angilethele la ezongiqulisa amacala ngendaba yengane engabuya ngiqonda mina akhulume nami kahle indaba yokuthi angithathi nakhona engisele emakhaya kwathi ingane yokwenza i-DNA yesiZulu angiyazi leyo nto manje kangiqonda ukuthi yini kaseyifuna njengamanje because phela saye emakhaya wena angi-understand why uphakanyela umoya because uyambonga ngapha uminenhle ukhuluma kahle so sayiqala inkulumo yethu njengamanje already umoya wakho usuphezulu yini kwenza uphakanyela umoya ukuthi iyangicika lento bhuti wami akukwazi ukuthi uminenhle angavele angisuse le eThekwini angisele emakhaya kuthiwa ukwenza i-DNA yesiZulu ngikubekezelele lokho jikise ngiletha la uzophinda ukhuluma indaba yengane kanti yini inkinga ilapha enganeni yini inkinga ilapha enganeni akazithembi ukuthi uyindoda ngokwanele yena akazithembi ukuthi uyakwazi ukuletha ingane emhlabeni Njengenjwayelo uyazi ukuthi i-channel siyibiza ngokuthi umjolo show kanti lo hlelo silibiza ngokuthi silungisa umjolo njengoba ubona ulwandle ligubha amagagasi thina sigubha indaba zakho ukuze sazi ukuthi sikhiphane emjolweni yakho mengabe usibhalela igama lami nginguhlala Matifana and I am the next big thing in KZN namhlanje asicheck ukuthi ubani osibhalele khumbula ukuthi nawe ungakwazi ukusibhalela i-email yethu ilula kakhulu umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com asambe siyobabona ukuthi obani abasibhalele namhlanje maseke nawe ungayindawo khumbula ukuthi izinto engazenza zintathu kuphela ukushare ulike uphinde usubscribe to our YouTube channel esibiza ngokuthi umjolo show ngiphelezele ke siqalaza ukuthi namhlanje sibheke udaba labani and usibhalele wathini Sanibonani babukele emakhaya nibingelelwa umina enhloko kaMzolweni sizodabuka phansi eJolbert ngilapha eThekwini ke ngokuzama impilo amatoho nje angihlalisa khona sekenze ngathwana nosisi ke la sibamsane naye emjolweni nje sesithe ukuphusha impela sesizathola umntwana ayi manje lo mntwana esimtholile ayi kunenkombe ekhomba ukuthi ayi cha kusiyena wami sengibhalele ohlelweni ke silungisa umjolo ngokuthi ngilungiseleke lenkinga yami kade sishilo ukuthi into elula nje uyenza wena ukuthi usibhalele then thina sobe sesicheck ama-emails wakho then mase sikhetha email esibonayo ukuthi kuleli sonto kumele siyibheke namhlanje we do have umuntu osibhalele and akagcinanga ngokuthi asibhalele kodwa sikwazile ukuthi silande umuntu ambhalele afuna ukukhuluma naye simlethe la kwishow khona bezokwazi ukuthi bakhulume naye bathole isixazululo senkinga njengoba negama leshow lisho ukuthi silungisa umjolo mhlambe nawe unenkinga yomjolweni wakho noma kunezinto ongayiboni kahle and love us ukuthi singenelele sikulungisele umjolo wakho kulo lakho lisisumelele email address yethu umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com namhlanje we do have usisi esinaye sokhuluma naye sazi kabanzi ukuthi kahle kahle ungane la siphinde futhi sithole kabanzi ukuthi lo mfowethu umlandeleni dadewethu masikubingelele sikwamukele kuhlelo silungisa umjolo namhlanje yebo sawubona siyaphila mfethu siyabonga ukuthi sibe nawe namhlanje and siyajabula ukuthi uhloniphe ufike la namhlanje mhlawumbe sikhumbuze umbukeli obukile ukuthi ubani sikhuluma naye namhlanje igama ngosiphosihle ngakafaka from Eastern Cape but ngalocatela ngala since ubaba ngowase Eastern Cape but uma wangihlala ngakhona mama okay siyabona ukuthi njengoba ulezwe igama leshow liyasho ukuthi silungisa umjolo and nawe namhlanje uzisolula ngabe mhlawumbe naye idea yokuthi ubani umlethela namhlanje no ukuthi ngabe nginamanga I'm still confused ngiyazibuza ukuthi khona bonke umuntu bengaba nesifiso sokuthi angilethe endaweni manje umjolo wakho uhamba kanjani nje how is your life ihamba kanjani impilo yakho kwezothando when it comes to emjolweni yabona ke ngalapho abe ngidala ngawo ngakwelinye iside onile ngakwelinye iside ijekile angazi but ngiyazama ukubalance equation when you are saying ukuthi ngakwelinye iside ikuchekile ngakwelinye iside ikubalansile what do you mean ngenza mhlawumbe ukuthi umuntu ongenayo umuntu oqondile ongazisona uthukile ukuthi why ula namhlanje empeleni kodwa ngeke ngisho ukuthi anginayo umuntu oqondile just that lo engicabanga ukuthi uqondile akekho right financially so that's why ngithi ngakwelinye iside ijekile ngalelinye iside iqondile so I'm still confused ukuthi ngampela ngicine ngifika kanjani la okay so akekho right financially meaning ukuthi njengoba engekho right mhlawumbe ungahamba uyobheka abangcono wayile khona yena lona kongekho right financially singakanani isikhathi nindawonye it's been 6 years if I'm not mistaken now it's been 6 years yes okay neminyaka yo6 nindawonye ukhona umntwana i-relationship yeni ihamba kanjani ngale kokuthi imali ayikho oh yes sinayo umntwana our precious little daughter ona 4 years uthando lwethu Nkosi yami angazi but ngakokwami because mangithi akenza into uyayenza ngale ndlela engifuna ngayo even though ingekho right financially ngasho ukuthi
mina ngi-satisfied ukuthi-ke phela-ke kunezinto ezingenza ukuthi ngigcine ngiphuma ngilunguza ngaphandle and ungakhohlwa nokuthi-ke mina ngumuntu othandela ubumnandi so I can't stay nomuntu engibonayo ukuthi akangisaphothi ngale ndlela engifuna ngayo. Uma ngabe ngikunike ithuba njengamanje lokuthi chaza nje umuntu wakho lo wa-6 years ungomchaza njengomuntu onjani? Ngasho nje ukuthi umqondo wasemakhaya but yena umzimba wakho wakhona la eThekwini. Yeah. Okay, so kuzona zonke izinto eziyenzeka awuboni kungahle mhlambe kuyena obhalile namhlanje ukuthi uze la kwishow mhlambe ngabe omunye umuntu nje la utsheka khona la ubona khona. Bhuti wami ngabe nginamanga-ke ngalapho angazi. Still wondering ngempela ukuthi ubani onesiphiwo sokuthi angaze ngilethe la angazi but hopefully ngizofind out soon. And ngiyathemba ukuthi akusiyelo engicabanga ukuthi uyena because ngizohlanya ngempela. Okay. Umuntu othanda ubumnandi, umuntu ohlanyayo. Awuyichaze-ke wena ukuthi ukanjani because mesikhuluma la ngipick up ama-lines ukuthi umuntu lo kuyena ngathi uqondile ongumkhaya and nawe futhi ngathi umuntu othe ukuthi kancane kunayo. Awuyichaze ukuthi unjani kwi-relationship. Okay, ngizoqalela nje from the top. Shuthi kahle ubaba ngase-Eastern Cape. My mama wangakuleli side. So ngikhule vele sebe-separated. Angilazi uthando lwabo ngibabona be-together. So I don't believe ekutheni umuntu uma umthanda sekumele uzinikele kumuntu wesilisa ngaleyo ndlela. I believe ukuthi in order to live kumele ubalansise. So that's why nami ngithi nginayo omunye engibalansise ngaye. Kube khona-ke lo engicabanga ukuthi straight because kunani ingane but inhliziyo ayisho ukuthi uyena straight. So ngcono ngisamarize kanjalo. Nanokuthi usagcwele kakhulu isemakhaya so I don't believe ekutheni manje samele ngidlule isemakhaya mina. Impilo iyaqhubeka and kuthiwa life is too short nawe mhlawumbe uzobhutwa wami. So are you willing ukuzwa kasike sithi uyena lo muntu wasemakhaya usibhalele are you willing ukuthola ukuthi ufuna ukuthini kuwena and bengabe ukuthola ukuthi uzothini kuwena uzobehave umnika isikhathi sokuthi umlalele noma uchaza ngale ndlela ochaza ngayo ukuthi umkhaya and ezinye izinto akayi-understand? Abona ngase kumlaleleni bhuti wami angeke ngiqambele amanga angithembisi kuzoya ngokuthi u-approach kuhle because ngiyamazi vele ingqondo yakusentshela ukukhaya kakhulu. Kodwa-ke ngiyethemba lokuthi vele uzwa ngami it's fine ngingamnika isikhathi ngimlalele ngizwe ukuthi ufuna ukuthini. Okay, when you are saying ukuthi uzwa ngawe you mean ukuthi wena ushawufight ku-relationship? No, angiqondile ngalo lokho mhlawumbe nawe ukuze kuthiwa onemali wena ne-right ukukhontrola kakhulu. Okay. Alright. So before simlando ukuthi simbeke la ngathanda ukukukhumbuza mhlawumbe ukuthi ikhona i-team esebenzisana nayo and leyo team leyo izokwenza isiqiniseko sokuthi mengabe efika la anixabane noma imoya iphakama but uyakwazi ukuthi ubehave. So sicela usithembise-ke njengamanje ukuthi mengabe efika lo mfowethu lo sibhalele namhlanje ezochaza futhi nestori sakhe wena ozokwenza nje ukubehave umlaleli ukuthi uthini and nokulwa futhi akuyona into eyenzayo. Ayilungile bhuti wami leyo ngiphisana nalokho kusho ngizomlalela azomlalela it's fine. So you ready to see him? Sekubonakala ayikho into engingayenza kulungile. Okay. Njengoba-ke ubone ukuthi-ke umfowethu siyamlanda manje simletha la ukuthi sizokhuluma naye axoxe indaba yakhe then mase ekhuluma nosisi asibhalele ukuthi ngempela uyena afuna ukukhuluma naye. Mawukuthi nawe unenkinga womjolo noma khona into ongayiboni kahle emjolweni yakho and ufuna abantu abathile bangenelele ungasemba thumela i-email njengamanje silungisa umjolo noma umjoloshow@gmail.com uhlelo silungisa umjolo that says umjoloshow@gmail.com. Wenze njalo so attend email yakho sikucheckele ukuthi senza kanjani. Salanda ubhoti-ke njengamanje i-team yethu sasilandela yena isonto seduze sizwe ukuthi ngabe usiphathele namhlanje. Wethu kuhamba kanjani? Ngikufikelele kahle. Ngiyabonga mfethu ukuthi usibhalele namhlanje. Nasi isithandwa sakho mfethu Siphiwe ukhona namhlanje. Mhlawumbe sikhumbuze nombukelo ukuthi wena ungubani and why ngempela kwenza ukuthi namhlanje usibhalele ufuna ukuchaza indaba yakho. Alright mfethu kubabukele ekhaya bonke labo kufunela khona lolu hlelo. Igama lami nguMinenhle ngwakamzulwini eJoburg. Mfethu ngibe nenkinga la. Usiphiwe isithandwa sami engimthanda kakhulu. Sure. Ekuthandaneni kwethu ngithi iminyaka seyisithupha mengaphazama. Besijola kumnandi sibambisene kukuhle. Ngoba sigcine sesathola umntwana. Umntwana ngithi uneminyaka ewu4 manje. Ekutholeni kwethu umntwana uthe enonyaka. Kwase kuba khona izimpawu
ezibonakalayo kumntwana ezikhomba ukuthi umntwana akusiyo wami. Uyabona ingane mfethu mesancane awukwazi ukubona kahle izinto. Okay, mhlawumbe ngingene emlonyeni. Uyabe ukhuluma ngeimpawu ozibonile emntwaneni ukuthi unama-doubt ukuthi ngowakho. What do you mean? Yini lo ibonile ukuthi hayi no, akusiyena umntwana wami lo. Noma ube nokusola ukuthi ngathi akuyona ingane yami. Yabo mfethu into engisolesa kakhulu kuyona engiqala ukubona ngayo. Iy'nwele. Iy'nwele zayo ingane. Yabo engawuqeda unyaka ngoba besanenwele zomngane ezinga-understandeki ukuthi zinjani. Kodwa uthe meqeda unyaka ngosiko lasekhaya yakhe ingane meqeda unyaka iyayigundela inwele zomngane kuze kuvele iy'nwele ezintsha. So bekine uthemba mhlawumbe zizoshintsha iy'nwele. Uzathi noma seyikhula. Sena noma seyigundiwe mfowethu usophelile unyaka kwakuyinwele ezifanayo ezingathi zirolene engathi iy'nwele zePakistan. Iyona ke mfethu into engenza ukuthi ngize ngibhalele lolu hlelo silungisa umtsholo ngoba besizamile ubonisana noSiphengi ngimcela. Okay. Ukuthi ngicela ngitshela iqiniso ukuthi kwenzakalani. Mhlambe ekhaya bona bathini hayi kuyona into yakenzeka before noma into nje eqalayo ukuthi yenzeke emntwaneni yakho ogogo because usually mengabe isikhula uthola ukuthi mhlambe kuthiwa abantu abadala ibona abakwazi ukubona ukuthi le ngane yale ekhaya noma cha. Mfowethu nangu nawo uSiphengi angawufakazi. Siyithathile ngane sayise ekhaya abantu abadala ukuthi bayoyibona. Ayikho ingane nezakithi nezabafowethu enjengana leya. Ivele neempawu ezahlukile eziqala ukubonakala. Ongangokuba ngisho ekhaya imibuzo iphenduka yabheka ngakumina. Okay. Ukuthi akukho mina engikusolayo ngokuzaleka kwengane. uSiphengi ngiyamthanda uyazi. Ngeke ngize ngimbeka amacala angasiwona wakhe nento angayenzanga ngithi uyenzile. Ukubhayela kwami la silungisa umjolo. Ngifuna ukuthi ngisilungise leyo nto leyo. Okay. Ukuthi senze iDNA kuze kibe nesiqiniseko ukuthi ingane eyami ngempela. Lezi insolo nalezi impawu ezibonakalayo zichazane. Ngingasheshi ngisho into kanti mhlawumbe akusiyona. Okay. Siphe nango kumina enhle wakho usekhona la namhlanje ukuthi azokhuluma nawe and uyasizwa isihloko sakho ukuthi uthini. Uyakuthanda kakhulu but ekuthandeni kwakhe uzibona eseyinhlekisa ekhaya eseyinhlekisa nakubanye abantu asondelene nabo ngoba ngazi ukuthi le ngane uthi wena yakhe akaboni kahle ukuthi kwenzakalani. Mhlambe asizwe neside lakho ukuthi kwenzakalani ngengane. Imake asiqale lapho kwami mayethi akaboni kahle ukuthi kwenzakalani ngengane. Ngenkathi ngigibela la iqine lapha phezukwami wayicabanga ukuthi wenzani wayilindele ukuthi ugibela. Okay fine. Wagibela wakhulela. But mengabe sowukhulela into efikayo akuyona la ilindelile noma akuyona lento ayijwayele kuyo. Yabona ke bhuti wami le akusiyo inkinga yami phela. Angisiyo uNkulunkulu mela kukhumbule lokho. Angimini ngidala ingane. Ukuthi ingane ibukeka kanjani uNkulunkulu ongaphendula lo mbuzo. Ukuthi ingane inenwele ephume engezinkathi ezendiyana nani okwakhe lokho. Wazi ngani noma mhlawumbe usiko la ngabo baba vele sonke zalwa sinjeya. Okay. Angi-understand ukuthi kwasona nje isidingo sosangilethela hayi ezongiqulisa amacala ngendaba yengane engabuya ngiqonda mina akhulume nami kahle. Indaba yokuthi angithathi nakhona engisele emakhaya kwathi ingane yokwenza iDNA yesiZulu angiyazi leyo nto. Manje ke ngiqonda ukuthi yini yaseyifuna njengamanje because phela saye emakhaya. Wena Siphe. Angi-understand. Why uphakanyela umoya? Because uyambonga apho mina enhle ukhuluma kahle. So sayiqala inkulumo yethu njengamanje already umoya wakho usuphezulu. Yini kwenza uphakanyela umoya? Ukuthi iyangicika lento bhuti wami akwazi ukuthi umuntu angavela angisuse le eThekwini angisele emakhaya kuthiwa kokwenza iDNA yesiZulu ngikubekezelele lokho jikise ngiletha la uzophinda ukhuluma indaba yengane kanti yini inkinga ilapha enganeni yini inkinga ilapha enganeni akazithemba ukuthi uyindoda ngokwanele yena akazithemba ukuthi uyakwazi ukuletha ingane emhlabeni. Siphe angizelanga la mina ukuthi le ndaba yethu ukuthi mina ngithoze uzobukisa ngawe la angizizobukisa ngawe la angifuni ukwenza inhlekisa emphakathini. Into edala ukuthi ngize ngifike la Siphe uyazi ukuthi siyile ekhaya kwafike kwathiwana ekhaya angikufihlelela ngitshela ethithweni. Uyachaza ngiyakuzwa ukuthi ngenza kahle mhlawumbe ifana nabakini kodwa manje lokho awuzange ukwenze phela ukuze sithole isiqiniseko ukuthi mhlawumbe ke ifunze bakini ke ingane. Okunalokho kuphela uyanqaba awufuni usenze iDNA ingakho ngize ngafika la. Yazi mina enhle uzongihlanyisa nalo bhuti lo ningihlanganyela naye nizongihlanyisa serious. Mina ikuphi kumele ngikwenze wena mina enhle ngenkathi ungigibela awucabanganga ukuthi uzongimithisa. Secondly wawusima ungayifanga into ovukela ulindeleni. Okunye ke kwesithathu mina ngihlangana nokuthi ingane ibukeka kanjani. Ngabe mina ngicreate ingane noma uNkulunkulu lo mbuzo lo ngibuza wona manje nalo bhuti ngane noma umngane wakho noma yini yakho kumele nihambe nobuza uNkulunkulu ngangibuzi mina into engahlangene nazo. Angingeni ukuthi ingane ibukeka kanjani ukuthi inenwele njani akusindaba yami leyo. Wena ungathi mawuhlule ukondla ingane bese uyagijima uzongihlanganyela nabantu engingabazi uyangizwa. Ungangilokothi mina ngiyacela nje ungangilokothi. Mina understand ukuthi why uba nolaka
because uyabona ukuthi ubhuti uphansi la and ufuna ukuthola iqiniso and uyasho ukuthi imphatha kabi lento nasemndenini because abantu baphatheka kabi and kunezinto eziningi ezikhulunywayo so nawe usebona ukuthi le into life ayibonayo noma azizwayo mhlawumbe ziyiqiniso Awumeke, bhuti wami. phela yonke lento kumele athole iqiniso Mina kancane nje asike sibuyele ngala ngizwe ngathi uthi nasemndenini bayakhuluma laba bomndeni babelaphi ngenkathi mina nomina senza lengane beze bekhulume babelaphi ngabe babekhwahla noma babebambe kanjani bayazazi ingane zakaMenhle ukuthi injani angeke phela sifana ingane ngoba se-Eastern Cape mina uMinenhle wala kaZulu angeke imade yase-Eastern Cape ifane neyakaZulu e-Eastern Cape kini ukhona umuntu oneyinwele yes baningi even ubaba mnenwele njalo ukuthi mina nginazo lezo nwele akusho ukuthi nengane yami ngeke ibe nazo uNkulunkulu ucreate ngendlela yabona ehlukile ke siphe iyangithusa ke leyo ke manje iyangithusa yonke le ndlela ochaza ngayo manje iyangithusa nje ngoba lento ilula siyikhulumile lento yangenza ngendlela ade ngikhuluma ngayo mina ngaze ngazama olunye usizo njengoba ngize ngafika le khasi ocela usizo ukuthi kuze kwazi yenzeke into ngilungisa uyazi ngeke ngize ngilwe nawe mina uyazi ngithanda kanjani isinto sami uyazi mafoko wami uthanda kanjani uyazi Uzongimela yonke into enzakalayo akusiyona into uzongimela ungithanda ini ukuba ubengithanda ubengekazi ongehlisa isithunzi ngokuthi angilethela kwesibili uyakutshela ngoba sekutshelile manje ukuthi ingane inelwele zamandiya mawukuthi ezamandiya mawukuthi ezande zacabanga ukuthi uyakutshela hansi kwaleyo ngane akayondli angathi mayihlule ukondla eqede ezogijimela ukuthi ingane ibuya kanjani akamusa ukushiswa indaba zakhe mase yagijima etshela umhlaba indaba zethu akangisize nje akangilokothi akangisize nje bafa kanti ingane awuyondlini iqiniso lokho kusho usibheke ukuthi ingane awuyondla mfethu usiphethe ekhuluma kanje ngamanje yonke hey usiphethe sengathi yonke into esikhuluma la siyaqala ukukhuluma namhlanje kana siqala ukuthi ingane kangiyondli ngiyaqala namhlanje uyayondla mfethu ingane ngiyayondla into nje ebulala usiphe iyodwa uyathanda izibizayo uthanda impilo expensive abona kahle ukuthi asi-afford ngoba uyangazi mina ngiphila kanjani ingane ngiyayondla ngiyenzela izinto kahle yena kuphela into ayenzayo ufuna ingane ukuthi ngilinganisele ngesikole uthatha ingane usesikoleni esibizayo kodwa uyangibona ngiphila kanjani ufuna ingane ethengele into ezibizayo kodwa uyangibona ngiphila kanjani ufuna ingane ifane nengane zakwamakhelwane abantu aba-right mina ngikho right ngale ndlela engenza ngale ndlela yena acabanga ngayo nangu uyakuveza uMinenhle ukuthi ukhuluma iphutha uma uthi ingane akayondli uyayinakekela ingane inkinga yakho nje wena ukuthi uhamba ney'standard so manje u-expect ukuthi naye abe kule standard noma ingane yeni ibe kule standard okusona wena kanti yena uyayihlanganisela awungibuzele yena bhuti wami ukuthi le ngane asuyayondla wenza ngamalini uzwile kodwa usiphe lasiphe angimangaza yonke lento ezayo njengamanje ngoba yonke into engiyikhuluma la akukho into ongayazi mfowethu mhlawumbe uzongitshela uma ukuthi le ndlela engenza ngayo iyiphuza sure mhlawumbe ayifanele angenzi kahle mfowethu ingane ngiyayifakela imali njalo ngenyanga 2.5 ngiyawufaka njalo ngenyanga kube ngaphezulu kwalokho sengenzela naye akwazi ukwenza izinto zakhe njengomuntu wesifazane engithandana naye angale ndayisho ngempela ukuthi siphe udlala ngayo baba ngoba manje 2.5 wengane khumbula lo muntu uyahlanganisa ngani umuntu oyihlanganiselayo ngaphezulu kwaloko uphinda ukuthi ifahla nge-girlfriend allowance but still wena uzomtshela ukuthi akonto ufuna enze njani la awumeke bhuti wami awungibhalansise la uthe 2.5 angithi angiphiki uyawufaka lo 2.5 kodwa kwesinye isikhathi uyafaka mhlawumbe 2000 okay yasigcinele la 2.5 uyahlanganisa imake bhuti wami ukuthi uyahlanganisa noma wenze njani indaba yakhe leyo kuleyo 2.5 kumele ngikhiphe allowance lapho kumele ngikhokhele ingane iyagibela iyabiza imoto kumele ingane ikhere esikoleni kumele ingane igqoke ibe yinhle kumele ingane iphatha amasemishi awungitshela ukuthi ngenyanga lo 2.5 ungakhava zonke lezo dingo plaza ingane intombazane kumele yenze ikhanda ibuke kahle leli khanda lelaleisa eletha lamakula nanani angithi nasesikoleni shothi ufunda nezinye ingane ezishintsha efanayo uma ukuthi ingane lenza ikhanda awubaleke ukuthi lezo zidingo lezo ziyaphelela nge-2.5 mina ngizoqokani khona lapho kuleyo mali leyo siphe kodwa lento uyayazi siphe impilo yami uyayazi impilo yami uyazi le ngane engakabukhona ingane ibe khona impilo yami uvele uyazi bongazi ngiphila kanjani yonke into iqhamukaphi manje iqhamuka ukuthi wena ungithwalile wangisusa le endlini wangiletha la ithene yani awuzithembi wena usithembi isiqeda sakho awukho powerful ukuthi ungakwazi ukwenza ingane ngimnikelani isiphi isidingo ma ukuthi uyahlule ukondla ingane yami akangitshele ngizozikhulisela mina ingane ngihlule ingane yami ukuthi ngihamba ngenza ama-DNA mina kusiko lakisa lungivule senza ama-DNA ngeke ngiyenze leyo nto ngiyama futhi lapho okay siphe ukhiphile lo muntu 2.5 ukuthi wondle ingane ukhiphani wena ukuthi nihlangane ndawonye njengabazali ngiyawuthanda umbuzo wakho bhuti wami asiqale lana-ke ingane mayikhuli igijima iklinikhi yeso 24/7 ingane emele igome ingane iyagula ebusuku ingane yenziwani yimi ngehla ngenyuka qhubeke lapho ingane ishintshe napyeni ingane emele igezwe ingane emele ikhuliswe ngothando ingane iyancela ingane iwumthwalo wami from the stretch till ize ibe na 4 years
yena into ayazi ukuthi athumela imali ungazi ukuthi uthando lolo mina ngisacrifice more than yena 2.5 awuyilutho more than izinto engizenzayo mina impilo yami imile kumele ngikhulise ingane yakhe kumele ngenze sure ukuthi ingane ibuke kufana nezinye ingane Mengagezi wena ingane uthi ayigeza uba. naye ngageza Ngeke wena ingane uthi ayinakekele uba. awumeke bhuti wami ngane ngayikhanda ngedwa mhlambe mina wayengekho yena Uyazama sithana lengane nje. Angithi uyazama. nami ngiyazama ngokwami nami ngiyazama Akethi ukuthi ingane yekoleni ebizayo ingenxa yokuthi ngizama mina ngithi Okay. ngifuna ukuthi ingane ifane nezinye ingane yini ke nemphulayo ngobe sengitshela ama DNA engabe ufaka imali yena afane noma 5000 ngabe kuyabukeka hayi ngeke ngikwazi ukuthi mina enhle mina Shoot wena uthi lo 2.5 awufakayo awukho indaba yayo. nawo uzwe nje uzosholela inani 2.5 yini leyo Ayikho indaba yawo. ayikho indaba yawo yes Asithi uthi uyayeka ke manje ukufaka le mali yo 2.5. Kwenzakalani ke manje? ekeleni Angithi ayikho indaba yawo. ayikho indaba yawo yebo kodwa phela akaqhubeka ayifake shamba suqeda kancane ke noma elinye 1000 ngabe kuyazwakala kodwa ngaye kuzoyekelani eyethu sobabili lengane Uyamazi ukuthi umuntu ohlanganisayo, right? nami ngiyahlanganisa Yazi ukuthi wami lento le sisi siyayikhuluma nje manje singaze sengathi into enkulu iziye kude engathi bekuvele ehloso ukuthi ixatshana kanti cha bengekho into lapho. Yawo inhloso yami ukuthi ngize la. Ukusengikhulumela noSiphe kwangezela nje ngikhuluma ngayo. Ngase ngabona ukuthi angizame olunye usizo eseceleni. Ngoba nginenkinga eyiningi engifisa ukuyilungisa njengamanje. Maqondana nengane. Mfethu uma ubani inkinga ofisa ukuyilungisa awuyindlali nje kahle ibeke obala uthi ukhuluma ngani. Uyabona mfowethu mina ngisuka emakhaya. Yonke into yami mengiyenza ngiyenza ngendlela yasekhaya. Mowonile emzini womuntu wami sintombazana. Kufanele uwageza amagceke. Sure. Ukuhlawula umuzi. Kumele uhlawule ingane. Manje lezi zinto lezi mawuzenza kumele kube ukuthi uzenza nje abazali bagculisekile ngazo ngoba angikwazi ukuzenzela angiziphethe mina ngiphethe manje abazali abagculisekile ngendlela ingane ezaleke ngayo nangendlela mina engisho ngayo ngokwezimpawu ezibonakalayo kanti mina manje ngifuna ukulungisa izinto zibe kahle ngifuna ukuthi ngihambe ngiyohlawula bakaSiphe ngigeza amagceke ngihlawule ingane yami kuze ibuye ibizwe kahle ngesibongo sakithi Ngiyamthanda uSiphe awukazi wambone nomunye umuntu Fethu uSiphe ngiyamthanda uyazi naye Siphe uyazi uSiphe singamthanda uyezwa ngani ukuthi lo muntu lo akakaze kubamba nomunye umuntu okuqala kwesibili uyakuthanda into ayifunayo nje kuwena iqiniso kuphela ukuthola ukuthi kahle kahle lengane ekabani ngoba uyazi ukuthi into eyenza ke manje afuna iqiniso kakhulu ukuthi ufuna ukuthi menze izinto ingane ingalimali uyazi ukuthi lento eyibongo iyayi-affect umntwana kakhulu cabanga ke sehamba eyokhokhela ingane noma enzela something for ingane kuze kufike nanokuthi mhlawumbe ifake isiphandle esirong uyazi uSiphe mfethu wachazelwa kahle lento lokuthi lento ayenzeka lapha phambili ekhaya yenzeka lento ingane yathathwa yahlawula yafaka isiphandla ingane wasuka yaba nenkinga eziningi ukuthi kufakwe ingane ngendlela erong kade engafanele ngamchazela kahle yonke lento so simele siyenza manje ingane ibe nenkinga kuba sengathi mina ngihloso kubikela ukuthi abantu ngiqeda kumtshela manje ukuthi uzozenza DNA yini lokho engishumayeza ke manje ngibelesele umbuzo namanje ngisazibuza wona akakaza ngibambe nendoda endlini akakaza abambe ngisho ke indoda ake efonayo efonini yami kodwa ubhizi uyangi-accuse manje ungi-accuse ngokuthi ingane inenwele zamakula nani nani yonke leyo nto ucabangisela kanjani mina lungile akayenze leyo DNA yakhe ngoba sengitshela indaba zebongo shuthi yena akakathembi ukuthi unenzalo enda kulona icala lami lelo futhi lungile akayithatha ngane yini kade yenza uthatha isikhathi eside kangako ukuthi uvume ukuthi yenziwe le DNA abona nje bokuqala bhuti wami ayikho into enyanyisa njengokuthi utholele umuntu ingane ongakwazi ukuyisupport financially ngeke utshesi ngo2.5 ungabala zonke idingo zengane ingane iyindleko bhuti wami mhlawumbe uyakwazi lokho ingane idinga imali yena kwakumele mayebona ukuthi akakabi ready ukuthi abubaba afake isivikelo phela wayengakhonjanga ngesibhamu ukuthi alesi ingane emhlabeni njengoba manje sengitshela ngo-DNA sengitshela nani ngivumisa khona ukuthi usengitshela indaba yebongo nani ukuthi kuzoba njani kube njani otherwise ngaba ngivuma ukhuza ngihambisana nayo yonke mina leyo waseqaleni Siphe lento ayikazi iletyanga nje osebeka njengamanje ngempela lento mina ngayichaza kahle phela ukuthi kungani ngifuna kwenza i-DNA akakazi ukuthi mina ngifuna kwenza i-DNA kwanapho ngikuthephi futhi angifuni noma yini loyichazayo njengamanje ngayichaza kahle lento lokuthi sibikhuluma nje into le ngoba ngiyile nawe ekhaya safike sayithola inkinga esibhekana nayo ekhaya ukuze ngikwazi ukuthi izinto kahle enganeni ngicela i-DNA nje manje ngoba nangu silungise kahle izinto zengane ukuze ingane ikwazi ukuthi ibizwe kahle ekhaya iyena kahle ekhaya ikwazi ukuphatheka kahle ekhaya kulungile so yes DNA ayisho ukuthi i-DNA kumele yenziwe sizoyenza i-DNA iphuma endabeni zethu ukuthi sizoyenza nini kanjani sekuwukwethu babili ngeke siyenze la futhi wena usahlangene yezo sekukwami nayo mina ukuthi senza njani simisa kanjani ukuthi ilungisekile lento because into ade seyifuna thina ukuthi i-DNA igcine yenzekile phakathi kwenu babili kulungile ke soyenza futhi usungasiya mina nje
nangengathi sisi uyavuma ukuthi i-DNA yenze mewukuthi-ke noma yimaphi ama-results aphumayo awuzoba nenkinga mewukuthi ingane iyaphuma mhlawumbe kuthiwa hayi no ingane akuyona yakho. Mfowethu sibhesana sami ngiyaxolisa le ndaba ezibheka uyazi ngithanda ngana uyazi ukuthi ayikho into engangayenza ukuthi mina nawe sihlele ndawonye uyazi le nto lesweki hayi ngoba ngiyakuthanda anginankinga nama-results noma ngama kanjani ukuthi ingane yami noma kuyona eyami lo nto ayizokwenza umehluko ethandaneni kwethu kuphela mina ngifuna iqiniso ukuze ngikwazi ukuthi isinto ngendlela e-right enganeni ama-results awazokwenza umehluko ngiyamthanda nje futhi uyazi Uyimisele kahle. ngimisele kakhulu And mhlampe umshado ukhona. mfethu umshado ukhona kuyimali lo ngisebenza kanzima ngesandleni uyazi Kuthi hlezi ngitshela namhla namalanga leyo ukuthi impilo yami ayilusi ngaphandle kuthi nje kweNSP umuntu efika la ezokhuluma kubukizwe aze akutshele nanokuthi ukuthanda ngalendlela ukuthi ubone umshado kwena why wena ubehave kanje kuyena kuthi angimsakaze ngempama ngoba uthatha indaba zethu uhambe echithela wonke umuntu indaba ebesingayilungisa sobabili uyazi lo ukuthi uzwa ngami mangithi akwenze ku1 kwenzeka leyo 1 isiphi isidingo sokuthi indaba zethu thela kodwa ke lo muntu ungamhloniphi kanje phakathi kwethu uyamhlonipha menini noba u2 ngiyamhlonipha uyazi naye uyakuhlonipha kodwa mfethu angazi sibheke ukuthi ngempela nami kwenzakala nje ngamanje ngempela lento ayenza njengamanje bengayilindele akuyona impilo aphilisayo nale menini noba u2 usiphene noma kwenzeke uvelwa umoya kodwa akugazi kubeka nje angana mhlawumbe indlela esengimphuphe ngayo ukuthi ngimlethe la kodwa sithanda sami ungasinhloso yami singibise nabe ngiqonda ukulungisa izinto kahle konke engikwenzayo la ngikwenzela ikusasa lethu nengane mfethu mina ngithi wena mhlawumbe into esizoyenza thina nesizokulekelela ngayo as ishow ukuthi usiphe kungabe ukuthi ugcina ukuvuma nje kanje ukuthi DNA yenziwa then ekugcineni engabe yenziwa but ukulandelela ukuthi yenziwa mhlawumbe ubumondla kanjani umntwana ubufakela yena usiphe imali noma ubufakela yena umsebenzisi ibhenki okay shuthi ke mhlawumbe into esingayenza ngakuthi usitholele ama-bank statement sizame ukuthola i-affidavit khona uzokwazi ukuthi ungamondli umntwana lesikhashana lesi sisalinde i-DNA khona sizokwazi ukuthi usiphe abe nesiqiniseko sokuthi noma kanjani uyakunikeza i-chance yokuthi nenze i-DNA awumondli umntwana up until usiphe avume ukuthi nenze i-DNA mawukuthi akavumi kushuthi-ke uzoloke nje uqhubekile ungamondli ngoba njengamanje ukuzela ne-attitude wenza izinto ezimbi uyabona ukuthi akakuphethe kahle mina nje as umuntu wesilisa angiyithandi indlela akhuluma ngayo nawe ngiyakuzwa ngiyakuzwa kodwa inhloso yami beyingekho ukuthi sengikusefikele kulokho ngiyakuzwa mina inhloso yami ukuthi besiyilungise kahle ngendlela e-right kungakhona okunye okonakalayo kungakhona futhi okunye okuzoshintsha endleleni ebengikade ngenza ngayo bengifisa ukuthi ngiqhubeke ingane ngisapothe ngendlela e-right kodwa kube kuphela ukuthi ngithwale iqiniso leli ukuze ngikwazi ukulungisa izinto ngendlela eqondile njengosiko lasekhaya akukho mfethu okuzonakala yonke into iqondile and manje nangu usiphe uyavuma ukuthi yenziwe i-DNA but to make sure ukuthi yenzeka ngempela kungcono sazi silandelele because angavuma kuthina ngoba ebona amakhamera kanje yabo mangabe senifika endlini aphinde futhi akhulume noma kanjani nawe noma mhlawumbe igcine ingenzeka kangalona thina sikufunayo ukuthi ekugcineni kube khona into ebonakalayo ukuthi uyawina noma i-DNA yenziwe singajabula ngelinye ilanga ukuthi mhlawumbe sosibhalela usubonke ukuthi nganibhalela ngayenza i-DNA yonke into ihamba right ingane yami noma ingane angitholanga ukuthi yami kungabe ukuthi le nto iphelele emoyeni nje kanje ngoba usiphe uvumile yabo indlela avume ngayo ikhombisa ukuthi uyavuma nje ngoba naku sekukhona thina hayi ngiyakuzwa ngiyambona futhi nami indlela avuma ngayo bengajabula vele sibe simkhulume naye lo daba sibalise sikecelile lokho singakwenza mfowethu ngaleyo ndlela ochaza ngayo ningilekelele kodwa mhlawumbe singacela ukuthi-ke ngoba usekuvezile ukuthi indlela engenze ngakayithandi akafuna ukuveza emphakathini nendaba zethu akafuni zasuyibona bonke abantu mhlawumbe sesingakuthi imiphumela-ke mhlawumbe kube ukwethu-ke sokabili-ke singayivezi kanjena-ke njengoba kwenzeka iyayidla uyakuzwa lokho siphe ngiyakuzwa ngizothini iloko kuphela ngabo yilokho ayithathe leyo ngane ayoyipheka ayidla iyona into eniyikhulumayo iyona language yasendlini kodwa thina sami ngempela sokuyinto kade ugcina uyisho le ngithini uyangibukanisa manje umemela amakhamera umemela abantu engingabazi umemela uzokhuluma ngengane yethu ufuna ngithini hayi
uhambe uyenze leyo DNA hamba uhambe nayo lo bhuti wakho ngazi umngane yakho noma yini nami lamakhamereni nalezi igoro ngifikele nazo la nihambe lonke nokwenza leyo DNA ningiyeke mina mfowethu siyakuthembisa ukuthi i-DNA izokwenzeka and kuzokwenzeka ngale ndlela ekade sikuchazela ngayo ukuthi izinto zizokwenzeka ngayo dadewethu siyakucela noma ngabe kumbone engayikuthi wangakanani mfowethu kodwa phela umhloniphe akuyona indlela yokukhuluma mhloniphe wena engikwenza lokho mina kube nayo bengihloniphe bengikangimemela amakhamera la ngimemele negora ngazi noma ngizoshawa yini angazi nawe la ubizwe ngibuza ngiku-interview uzonginika umsebenzi hambani nenze i-DNA nithathe leyo ngane niyipheke niyidle nihlukane namphansi ningisize nje kabi wena mina enhle usazongichazela endlini usazongitshela kahle ukuthi kwenzakalani la hayi-ke kubuye ngazi ukuthi mbukela akuzolunga and akuzohamba njengoba kade sifisa kodwa-ke ngoba selitholile iqiniso nento ade siyifuna ukuthi umfowethu akwazi ukuthi ekugcineni athole i-DNA yilokho-ke sizokwenza isiqiniseko sokuthi kuyenzeka uyambona nankusiphe phambi kwethu ukuthi hhayi nami ungidla impela ngishisa akangiboni lutho kanti nawe umfowethu la impela umthambele kodwa sizokwenza isiqiniseko sokuthi khona imthambele kodwa ekugcineni uyakwazi ukuthi athole iqiniso and yonke into ihambe kahle nawe-ke uma ukuthi unenkinga ofuna sikubhalele yona noma ufuna ukusibhalela yona rara ngasithumelele i-email kumjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com sibone ukuthi kwi-episode elandelayo hamba kanjani mhlampe siyobe siphethe wena Ngicela ukubonga kakhulu ngiyabonga kakhulu kusilungisa umjolo show cha ngisizakele bakithi nasenhlizweni nje sengizwa nginokuthula udaba lami cha lithatheke ngendlela efanele futhi ngiyabona ukuthi hayi kuzolunga kodwa ayi umfowethu asemkhulumisa kabuhlungu ubhebi yazi indlela embuza sembuza yona beselwa straight kanti phela mina ngiyazi ukuthi hayi ngwade sokubi kangako into nje benale DNA futhi ngixineke kakhulu ngasohlangothini lasekhaya hayi ngwakhona inkinga esinazo ezikangako mina nesithando sami siyathandana nje kumnandi noma kwenzeka ubuyaphakame ngaleso sikhathi kodwa akabusukuba into ibi kangako kuyadlula manje umfowethu imbuza semhlohloloza yona bese kuyimpi straight bese kucaca ukuthi cha phela kuyaliwa la ngiyabona futhi sizokwenza phela sizinqise singasazwani ngempela ke nasendle ngicela ungasahlaleki ngenxa lembuza kade imbuza yona nje bese imibi kakhulu besela umfowethu kodwa ke angithemba ukuthi kuzalunga ngiyabonga kakhulu nohlelo lokwenza i-DNA ngicabanga ukuthi kuzoba impumelelo ngoba sengitholekile abantu abazongisiza ngifisa ngathi konke ngahamba kahle zonke izinto ziqonde kulungiseke yonke into ngibonga kakhulu kusilungisa umjolo show ngethwa abanginikeze lona bangilungisela inkinga yami ngibonga kakhulu kuyo yonke into ebiyenzakala namhlanje ngikuzwile konke obekushiwo lana and enye into futhi kumele bayazi osisi bami nenhle ngoba ngineshow ukuthi njengoba kade la ibona bebengithumelela ngiyazi ukuthi owami uminenhle mina bengekayenze leyo nto so ngifuna bazi ukuthi njengoba bethi ngimdlisile yebo ngimdlisile naye-ke futhi udali akathathe le mali ebezoyokwenza ngayi-DNA anginike yona ngihambe ngozidodosa mina ahlalazi ukuthi ingane akuseyakhe futhi ngakho lokho ayikho into akazoyenza ngoba phela kade ngamdlisa njengoba besho nje udansele sami isiginci uma ngithi jump uthi how high noma wakhe-ke nkosami abapholisa amanxiba-ke ngoba eyabe ingane isizwa ngami manje sekuyimina engishaya u5 so nje akukho kuzoshintsha whether ingane eyakhe or not akukho kuzoshintsha and for the fact that vele ingane akuseyakhe kodwa naye ngoba wakwazi usaqinele phezukwami le ngane le isi-responsibility yakhe ngiyema nje lapho basazofaka osisi wakhe inzondo bayongizonda beze bayeke engimele abakwazi ngeke bashintshe ukuthi ubhuti wabo usedansele sami isiginci that's it nje yane kuye ngazi ukuthi umfowethu uzalelwe yinje endlini uyabona ukuthi kuningi and usisi uchazile ukuthi ubhalansisile yena umuntu onayo umfowethu ngapha and ngapha ubhizi uyayiphilela akugcini-ke lapho nansi nengane esikhona and mengabe umuzwa usisi ekugcineni kwenkulumo yakhe uyachaza ukuthi cha ingane akuyona ngempela yakho ubhuti okay fine but-ke naye ubhuti ulindile ukuthi athole ukuthi kuhamba kanjani kodwa nathi mengabe sibheke iy'thombe asinikeze zona usisi siyabona ukuthi hayi khona ubuya sengathi uyiPakistan lo muntu but-ke asazi umfowethu uzothini mengabe sethola ama-results nanokuthi angikwazi ukuthi ngimkhombise iy'thombe ngoba zigcine la kuthini ukuthi zibe khona kuthini mhlampe nawe unenkinga efanayo noma umjolo wakho awuhambi kahle sibhalele sibone ukuthi siyakwazi ukuthi sikulungisele wona email yethu umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com ngale kwaloko
ungakhohlwa ukulike, ucomment, uphinde usubscribe kuyona le show ku-YouTube channel yethu esiyibiza ngokuthi Umjolo Show. Igama lohlelo Silungisa Umjolo, mina ngingudlala Matifane and I am the next big thing in KZN. Asihlangane kwi-episode elandelayo sibone ukuthi sobe siphethe bani, mhlambe sobe siphethe wena. Ucwaye nisucela ukuthi uhlale ekhaya. Hayi Awudli ekhaya. Ngoba into oyifuna uyayithola. Ngihlalela ukudla. Uhlalela ukudla. Ngihlalela ukudla. Ngoba kusho ukuthi kumele ngilo ngidlene nokudla. Ngidla ukudla kuphela mina. Ngilambe lapha embedeni. Ngoba phela awufiki wena awubuyi. Awubuyi wena. Kusho ukuthi khona la uthola khona ngini. Oh, inkinga yakho kulamba embedeni nemali. Hey ngiyalamba. Akekho umuntu owabeze ukulamba embedeni ngoba isigcino bhuti yezwa bhuti. Ngizocela ngiphumela ngaphandle ngini. Ngiyaphuma ngaphandle usezocomplaina futhi. Vele uzocomplaina. Ungayenza kanjani le nto ukuthi uzophumele ngaphandle? Uyabo ukuthi kade ngawubona lo mqondo wakho ukuthi yini inkinga yakho noma yini lo ufuna ukuyenza. Mana ke pholo bakwena uzokungenza vele ukuthi ngize ngiphumele ngaphandle. Uzokwenza kanjani mina? Ngoba phela umhlele ekhaya uzobuphuma kanjani uphuma uhambe ngaphandle? Ngihlelekini kanti ubani ongenzayo ngithithivetha ngifuna ukuthithivethwa phela. Cha wena kade ngakubona ukuthi uyangidelela. Okay, Mapholo mhlambe yini enza ukuthi umama akhale ngazo zonke lezi zinto akhala ngazo. Awumnakile, mawufikile ufika nje uyakuthinta mama mefikile. Ungithinta wona lo nginobone vele ungibingelele kanjani uyangithinta meme hayi into angithinta yona awumthinta mawufikile imali ungathi awusamnikezi ziningi nje izinto akhala ngazo mhlawumbe asizwe ke from the horse's mouth kwenzakalani. Siphinde sikubingelele futhi kwenye episode yosilungisa umjolo. Ithola khona la ku-YouTube channel esiyibiza ngokuthi Umjolo Show. Njengenjwayelo, gama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Uyazi ukuthi masubona mina suke solungisa imjolo eminingi yahlukahlukene la eNingizimu Afrika eneyinkinga and edinga ukulungiswa. Nawe mhlawumbe unenkinga onayo emjolweni and ungafisa ukuthi singenelele sikulungisele umjolo wakho, lula kakhulu ongakwenza ukuthi sithumelele i-email kumjoloshow@gmail.com, umjoloshow@gmail.com. Ake sicheke ukuthi namhlanje siphethe yiphi i-email nanokuthi ke kwethi sibaphethe bafuna sibalungiselele yiphi indaba. While sisenza njalo ngiphelezele sihambe siyocheck ukuthi sicheck abantu namhlanje and wena kulula kakhulu ongakwenza like, subscribe, ushare, uphinde ucomment futhi lapha kuma comment. Asami siyobheka ukuthi namhlanje silungisa indaba kabani. Sanibonani babukeli, igama lami nguSinethemba wakwaDlamini, ngokuzalwa ngizalelwa ePietermaritzburg eMbali, kodwa njengamanje ngihlala nomuntu engizwana naye okwamanje lapha eHadini onguSiphelele wakwaNgcobo. Ngibhalele la kusilungisa umjolo ngenxa ukuthi ngifuna bangilekelele lapha nalapha bangisize ekuthenini lo Siphelele lo engithandana naye njengamanje unginikeza inkinga Nkosi yami yazi ukuthi unongabuyi ekhaya ngendlela eyampelela kahle kahle angisupport ngilamba embedeni ngilamba eswini angisayitholi full support kahle kahle ngikhalela nje lokho iyo nto nje ngikhalelayo ukulamba ngikhalela ukulamba nje ngiyalamba Nkosi yami ngiyabonga bandla ngiceba ngisize. Njengoba beshilo ukuthi ke sizoba khona futhi namhlanje nohlelo lakho silungisa umjolo. Ngiyathemba ukuthi izinto engikutshele ukuthi uzenze before siqala ishow yethu sethi uyasubscribe, ulike, ucomment, uphinde ushare futhi nakubangani bakho i-channel yethu Umjolo Show. Uyazi ukuthi uyasibhalela, sicheck indaba yakho, then mase siyakuthatha sikubeka la ukuthi sizokhuluma nawe. Khona sizokwazi kabanzi ukuthi ngempela yini ekuletha la nokuthi kahle kahle inkinga yenu bhekephi noma iyini. Namhlanje we do have umfowethu esinaye la okuyena esibhalelwe ngaye ukuthi sazi kabanzi noma azi kabanzi ukuthi kwenzakalani emjolweni noma athole ukuthi kubangwani ngempela noma kwenzakalani khona sizothola isolution yaleso simo ebhekene naso. Mfowethu siyakubingelela kuhlelo silungisa umjolo namhlanje. Hayi ngiyabonga ukuthi nibe nami phakathi komjolo namhlanje. Ngibonga nje ukuthi nami ngazikwazile ukufika ngi-attend. Mfowethu siyajabula kakhulu ukuthi sihloniphe sikufune sikuthole mase sikutholile ukwazi ukuthi ufike la namhlanje. Ngiyalazi igama lakho cause ikubhaliwe sajela ukuthi ngubani but umbukelo ongazi awuzichaze nefethu ukuthi ubani lo sinaye namhlanje. Lo sinaye namhlanje uSiphe waka Mapholoba kaNgcobo le endaweni yaseHadini. Sure.
Okay. Njengoba ngiyakwazi mfethu wensizwa Yeah. and la silungisa umjolo. Mawubheka nje wena ibudlelwane nokubona noma la ubambe khona khamba kanjani? Khamba kanjani ubudlelwane bakho? Hayi engakusho nje njengamanje akukho kubi engikwaziyo ukukhona. La phela ke ngekubaza abantu mhlawumbe umunye ucabanga okunye ngokuzwana noma nokuthandana nani kodwa nje mina ngazi ukuthi hayi yonke into ihamba kahle. Mfethu samadoda amanye amadoda amaningi awabambelele endaweni ezodwa mhlawumbe aqhamalazile. Uzisolula namhlanje ngenzeka ukuthi unayo mhlawumbe idea ukuthi ubani okulethela namhlanje ndiyo ufuna ukuthini kwena? Hey anginalo ulwazi. Anginalo ulwazi ukuthi ngawuba ungilethile phakathi la kumjolo. Kodwa ke asilinde mhlawumbe usazongitshela ukuthi uba. Okay, kushuthi wena kahle kahle uyindoda evumayo ukuthi hayi khona. Angimile ngomlenze wodwa. Cha ngisho kanjalo kodwa nje angithi asilinde nguze ngibone ukuthi ngizothini kuzowenzakalani. Ngoba ngisathwele ngisemsebenzini athiwa ngize la manje sengiyafika qum phela ngazi ukuthi kuzowenzakala kanjani. Kuyona lemjolo le obambe kuyona noma emjolweni yakho yonke into ihamba kahle awulibona iphutha uyaxakeka mhlawumbe ukuthi why kuthiwa angizokisho ekuthiwa silungisa umjolo noma mhlawumbe nawe khona izinto oyibonayo ukuthi hayi khona impela kumele kulungiswe la nala. Kumina ngaphakathi ukuza la emqondweni wami kusho ukuthi ehlasimpe khona ofuna ungisurprise ngepresent ethize noma ngezinto ezinhle ezithize makuthiwa umjolo osilungisa umjolo hlasimpe nje ngicabanga ukuthi lokho nje kakhulukazi windoda wathanda ama surprise yeah but alright amnandi ama surprise mhlawumbe ngizotshela umama ukuthi hayi stay something okwenzakala noma okuhle noma okunjani mhlawumbe uthenga umuzi mhlawumbe wenzena ngazi kodwa ngizozwa khona. Okay, asizwe surprise yakho ke namhlanje mfethu lo ilindelile ukuthi ihamba kanjani but before sikulandela umuntu wakho simbeke la sithanda ukukhombuzisa indlela esisebenza ngayo kule show sike sikunikeze isikhathi sokuthi wazi ukuthi mewukuthi mhlawumbe lo muntu okulethela namhlanje kuyenzeka kuphakama imoya noma nixabane sinetheme esebenzisana nayo eyenza ukuthi avoid leso simo noma igade ukuthi kwenzakalani ukuthi uma uphakanyela umoya sikwazi ukukhalma down wehlike nje ungabe umuntu onolaka because vele asigqugquzeli vele kugcineni ukuthi la kube khona umuntu ophakanyela umoya kakhulu noma mhlawumbe azithole selulisana especially mewukuthi wena njengomuntu wesilisa kulule wesifazane. So before silanda umuntu wakho namhlanje ukuyena ofuna ukukutshela something uzimisele ukuthi noma yini azoyisho mfethu uzokwehlisa umoya umlalele and awuzona. Hayi ngimisele ungale kodwa naye mekhuluma into eqondile kodwa ngiyacabanga ukuthi akukho kuba uzokukhuluma ngimisele hayi yini ngabe ngilwisa njengoba nje negama lisho silungisa umjolo definitely into azoyikhuluma iqondile ukuzolungisa ukuzokwakha futhi you ready ukuthi umbone umuntu wakho? Ready kakhulu. Ngiyathemba ukuthi nawe umbukeli uready ukuthi ubone ukuthi kahle kahle ubafo ulethweleni la and ulethe ubani njengoba sikutshelile ukuthi sine team esebenzisana nayo okuyiyona ezosilandela usisi njengamanje emotweni imlethe khona la mase ke yaqala akhuluma udaba lakhe team anisilandele sibone ukuthi siphethe bani sibone surprise yakhe wethu. Wethu kunjani? Unjani butwana? Ngiyaphila wena right? Ngiyaphila. Mfowethu nansi surprise yakho namhlanje isifikile la isibhalele yavuma futhi ukuza njengoba nawe namhlanje ukhona la kwishow but before singene kwinkulumo yethu namhlanje ngingathanda nje ukuthi nginikeze isikhathi nobabili nibingelelane njengeyithandana. Sawubona phela. Madlami siyaphila kodwa. Hayi. Iza ngishaya uvalo nje ngibona ungibizele phambi kwamakhamera mangaka. Hayi usekhona mfethu la uvalo manje ngiyacabanga ukuthi hayi no aliphele sizwe ukuthi khamba kanjani ngoba usekhona la ukuthi akutshele kabanzi ukuthi why ekulethela namhlanje and yini la afuna ukuthi nilungise. So uready ukumlalela umuzi ukuthi nizolungisa namhlanje? Ngiready kakhulu ngifuna ukuzwa ukuthi nangu mapholoba sine ulinde wena nje ukuzwa ukuthi kungani umlethela namhlanje awusichazele ukuthi ithini indaba yini lo khala ngayo and yini lo ufuna ilungiswe. Hayi ke baba la ngikubizela ukuthi sizolungisa la kahle kahle ngoba ngiyabona ukuthi umjolo wethu uyantengantenga. Ngikubizele nje ukuthi hayi ngivele ngiqonde nje straight
Baba awusangisupporti njengoba wawenza kuqala anginjengoba utohoza nje uyasebenza la usebenza khona uhlala khona wangithatha ekhaya ngenxa ukuthi usungicelile wahamba wozongihlalisa khona lapha kini nje usungihlalise kini-ke awungiqedele phela ungikhokhele yabo ngiyabekelela nawe ukuthi uqedele ilobolo ngiyakusiza lapha nalapha kodwa ngiyabona manje ukuthi ngathi awusekho lapho ngenxa yokuthi phela awusanginiki support usendela umama wakho imali kuphela mina usangisendela imali nje sengiyinto nje yabo ngiyinto nje mina manje ngathi sengihlalela into engekho kwakhona la ekhaya manje ngizele kona lokho la ngiyaxakeka Nkosi yami. Okay, nina isikhathi esingakanani nini ndawonye nobhuti njengoba njengamanje sekukhombisa ukungakusupport? Seku 2 years sindawonye. Wahamba wayokucela kodwa manje i-support ayisafani. Ayisafani. Nhlobo nezinto nje ayethu uzozenza angiboni ukuthi mhlawumbe usakulelo zwayeshilo vele dalo. Okay, utheme ngabe usibhalela ziningi izinto oyibalile ngifuna ukuzwa ukuthi kahle kahle kwenzekalani. Uqhubeke nje khona azoba ne-understanding la ukuthi kwenzakalani. Yazi ukuthini baba? Kuningi nje engakusho abo. Njengoba sengishilo lokho okunye. Nokuthi futhi baba imali yabo. Imali njengongisho ukuthi usendela umama usanginaki mina imali yami lengibekayo ngathi nje iphelele emoyeni engibeka nawe kunamahemheme engwaziwayo futhi amahemheme engwaziwayo awulali ngiyazi ngisho ufike ngolesihlanu baba la nawe uyazi ngisho ufike ngolesihlanu lana uhamba ngakusasa ngesabatha phinde ngakubona ngizwa ngathi wena usekhona la ulala khona yabo uzuhambe manje le nto ingikhuba ngaphakathi shame yazi iyangidestroy kancane kancane futhi inkinga yakho la imali ziningi izinto ayibalayo la emapholoba kumadlameni yokuqala nje ukhale ngemali ukuthi bomsupporta before but njengamanje cha awusakwenzi lokho mawufikile ekhaya kubuye ngazi ukuthi akusafani yabo indlela owenza ngayo izinto ayisafani mawufike ngolesihlanu ukulala nje ngolesihlanu ngomgqibelo ekseni usuvuka uyindlela usho njalo ngani akagcinanga lapho ungathi futhi indlela omsupporta ngayo ayisafani manje nendlela omsupporta ngayo kade ngiqala umjolo and okumkhathaza kakhulu ke ukuthi ekhaya usuvelile awugcinanga ngokuvela nje khona nezithembiso wazenza ukuthi uzoloke ubuya mhlambe nikwazi ukuthi niqhubeke nenze noma uhambe yomkhokhela kodwa cha umile manje and akusenzeki lutho ubhizi nje noma ufika ekhaya uhlezi umatasa umnika isikhathi sakhe yiloko akushoyo sine right imake mfowethu nami njengomuntu nginezidingo zami ekumele ngiwazi ukuthi ngiyibhekelele noma ngiyibheke ukuthi ngifika ngolesihlalo ekhaya ngihambe ngomgqibelo noma ngifika ngalosuku engifika ngalo ngihambe ngalosuku engihamba ngalo akusho ukuthi yena kumele kube umuntu ozobe sehlala la kumina mina ngiyamenzela izinto afuna ngimenzele zona nayidinga ngiyamenzela lokho afuna ngimenze ngaleso sikhathi engisuke kunamandla akho ngaleso sikhathi because ziningi nami izinto ekumele ngizenze ngipheshe lapha ngikwazi ukulungisa izinto isitoke edalo ukuthi ke ngigcine ngingasakwazi ukuthi ngimnikeze imali yena kunezinto abesezenza ngase ngibona ukuthi okungcono angivele nginikeze uma lo beseshintsha imluko isonto nesonto lo beseshintsha into zokugqoka isonto nesonto ezenzela ngaleyo mali ngabona kungcono ukuthi ngithatha imali nginikeze uma. Okay, so siyayithola ke manje i-reason ezinye zezinto ekumele siyilungise dadewethu ukuthi uzamele ukuthi akunikeze wena imali ngqo kodwa utheme abe kunikeza imali khona izinto aduzenza mhlambe engazithandi yena njengokuthi nje bothatha imali ushintsha imluko nawe then ingubo impela kuthiwa wardrobe wakho ugcwele bese ngayithandi lo nto ukuthi nje akubone ubhizi uphithizela. Ngiyakuzwa lokho ngikuzwa kahle impela nje kodwa yabo angiboni ukuthi leyo nto ilele lapho ngathi kukhulu ngaphezulu kwalokho akukwazi ukuthi lemluka ayishoyo ukuthi ngiyashintsha kanjani ngasho usuke vele lo mali ayisendile isuke iqondene namangini yonke le ngeke uvesane fana ukuthi uyangilaxaza ngilaxaza kuba uyangishiya uhlala lahlaka khona uyangilunguze kahle uyangibhaza mengibona ukungibhaza phela lokho afike ngaleso sikhathi afika ngaso aphinde futhi angabonakali angimazi ukuthi ukephi kodwa
So lo muntu lo wakuthatha kini wawuhlalisa njengoba nje wangithatha ungithathela ihala phela ihala lento le yihala nje phela leli nihlala ndawonye kodwa yena usemsebenzini ngihlalele into engekho la iyona into engicika ukuthi ngihlala into engekho la uciwayini sucela ukuthi uhlale ekhaya hayi awudli ekhaya ngoba into oyifuna uyayithola ngihlalela ukudla uhlalela ukudla ngihlalela ukudla ngoba kusho ukuthi kumele ngilo ngidlene nokudla ngidla ukudla kuphela mina ngilambe lapha embedeni ngoba phela awufiki wena awubuyi wena kusho ukuthi khona la uthola khona ngini inkinga yakho kulamba embedeni nemali ngiyala akekho umuntu owabeze ukulamba embedeni ngoba isigcino bhuti yezwa bhuti ngizocela ngiphumela ngaphandle ngini ngiyaphuma ngaphandle usezocomplaina futhi vele uzocomplaina ungayenza kanjani le nto ukuthi uzophumele ngaphandle uyabo ukuthi kade ngawubona lo mqondo wakho ukuthi yini inkinga yakho noma yini lo ufuna ukuyenza mana ke pholo bakwena uzokungenza vele ukuthi ngize ngiphumele ngaphandle uzokwenza kanjani mina ngoba phela umhlele ekhaya uzobuphuma kanjani uphuma uhambe ngaphandle ngihlelekini kanti ubani ongenzayo ngithithivetha ngifuna ukuthithivethwa phela cha wona kade ngakubona ukuthi uyangidelela okay mapholo mhlambe yini enza ukuthi umama akhale ngazo zonke lezi zinto akhala ngazo awumnakile mawufikile ufika nje uyakuthinta mama mefike ungithinta wona lo nginobone vele ungibingelele kanjani uyangithinta meme hayi into angithinta yona awumthinta mawufikile imali ungathi awusamnikezi ziningi nje izinto akhala ngazo mhlawumbe sizwe ke from the horse's mouth kwenzakalani yini enza kube khona nale situation ekhona phakathi kwenu njengamanje mina ngoba ngiyachaza mfethu ukuthi mina nginezidingo zami nezinto zami engizenzayo uma sekufika isikhathi noma uma kuthiwa siyafika isikhathi ngabe sengisondela kuyena ngize eduze kwakhe kodwa manje ngisanezinto zami engisaphezulu kwazo ekumele ngiqale ngiqede ngazo before ngikwazi ukubuyela njengensizwa nje ekhulele khona la emakhaya kumele kube khona engibhekana nakho ukuqala before ngikwazi ukubuya ngize kuyena yena akumele angibuze njengendoda athi mina wena ndoda ukuthi wena ukuthi lokho akukhuluma njengamanje kuyinhlamba kumina ngoba ungithathele emakhaya ngiletha la uthi angizobukani la ngashiya ngisho umsebenzi uyini lathi angizoyibuka la mfethu wehlisa umoya ungabi nola kakhulu ezinye zezinto akhala ngazo udadewethu ukuthi lokho kuvela ama dates niyakhuluma vela ama dates ukuthi hayi ngizoya kovela adlamini ngosuku elithini fika usuku la kaDlamini ningayi lapho phinde futhi kukhulume nithi hayi ngosuku olithile ngizoya kaDlamini ifike leyo date ningayi lapho so manje ukhathazekile ukuthi umthathe kubo wawumbeka kini mengabe umbeka kini wahamba wena and nokuthi mhlambe agcine ebumakoti ngokuphelele la ekhaya akakuboni kwenzeka manje ngenxa yendlela no mfethu ngiyaxolisa ukungena emlomeni mina ngoba ngiyachaza kuneyidinge kumele ngiqale ngidlule kuzona yena ungakuboni kwakho ukuthi umakoti ophelele akasondele kumina azokhuluma nami noma mina ngize ngizokhuluma nabasekhaya ngoba phela lapha ekhaya umuzi omkhulu size sizokhuluma sihlale phansi siyixoxe le ndaba ixoxiswana hayi uthi angisuse ekhaya azongiletha la eThekwini engilethela into engeke ukuthi mina angifuni ukumlala kahle leyo nto ithikani leyo nto mayithi mina ngifuna ukumlala wena ke ngokwakho utshele umuntu wakho athi awufuna ukumlaba phambi kwabantu ngoba ubuka nje azokuthetha awufuna umlaba ungayithini leyo nto leyo ayikho into engayisho bafo njengoba ngisho ukuthi sizama ukuthola isolution la sizama ukulungisa ngani silungisa yonke leyo nto leyo mhlawumbe kumele ukubheke kwasekuqaleni ukuthi why ekhetha ukuza la kunokuba uhlale nawe ekhaya naye ikhuluma lento nobabili mubuka ke yini singayilungisa naye la yini into esingayilungisa mhlawumbe ngikubuze leyo dadewethu ukuthi awuyiboni into esingayilungisa ngibuza kwena yini esingayilungisa yini ofuna siyilungise nazi izinto ade imali ukulalana uyilokho ofuna sikulungise nokuthi uvela nini ekhaya uthi ngivela ekhaya kwephi ekhaya kubo dadewethu ngavela kubo angazi noma kusazowenzeka yini because lo nto emphatha kabi ukuthi awuqedi sizivela emisele uthi angemisele ngani nakusho vele uthi awazi noma kusazokwenzeka yes vela ngazi noma kuzokwenzeka yini ngoba wena kahle umuntu ongithathayo ungibeka la uhleli la phezulu kwami manje futhi wena ufuna ungilawula uma uthi angiye ngala ngiyangala uma uthi angiye ngala ngiyangala kanti yini wena uyifuna kumina ngoba ekhaya ukudla kugcwele umuzi kodwa nakunawo umlawulile umthathile kubo wawumfaka kini ngethemba wamnikeza ihope yokuthi uzomlobola umshade and waya nokovela ekhaya walunguza
So ukulunguza nje kwakho kumenze wabona ukuthi khona into ehambayo noma into ezokwenzeka. Ithemba lelo lokuthi kumele ngikwenze lokho. Okay, fine. Usulunguzile ke manje kubo-ke. Akusekho kunye okwenzakalayo. Emva kwaloko ukudla, imali, izinto azenzayo, nangu manje uyakhala nangokuthi ekamereni. Mhlambe asikhulume ngawe, ama-plans akho ngosisi athini? Ama-plans akho, athini ama-plans onawo ngosisi? Hayi ama-plans ami ngayo usisi nje ukuthi ukona konke lokho akushona. Nakukhulumayo kakhulukazi. Nami kusamele ngihlale nengqondo yami phansi. Ngikucabangisise kahle ukuthi kahle mina ngimthatha ngimbekaphi. Yabo. Ilokho nje engakusho kuyena because lokho akwenza kumina angikwazi kuyini njengamanje. Yabo. Ongithathe ngihlaza nangasekhaya ngisho nomphakathi uyakhala ngaye. Uyakhala ngaye. Umbone nje uyakhala ngaye. Uyazenzela nje lapha ngasemakhaya lo. Ahamba agqoka izinto zakhe kwesinye isikhathi ezimfishane, ahamba ayoluka, ahamba ohlala la ehleli nabangani bakho khona. Ujike la ekhaya agcine kungashonqi intuthu. Kungekho ngisho okudliwayo ke phakathi ekhaya. Kodwa manje uzongithatha ungiletha la, uzongibukanisa nabantu. Mina ngenze njani ngobe ngibukanisa nabantu? Kuvela la dadewethu ukuthi mhlambe esinye sesizathu leso ukuthi ubhuti akasayikhombisa interest manje ngoba mhlambe nawe izinto zenzayo ekhaya. Awusabaphekela abantu abadala, uyatoda lapha emakhaya, uvezela abafana amathanga and uyazula. Butami leyo ke inzwabethi. Yilokho nje ngizokusho ukuthi nje ama-hearsays lawo. Ngoba ngaze ngenze mina lonto. Okay. Wena wakwambona eyenza leyo nto noma uzwa nje kukhala abantu? Hey, kunengubo yakhe emnyama lapha ekhaya, inomqheku la. Oshona phansi. Awukwazi igqoke leyo ngubo emphakathini. Inomqheku la, futhi leyo ngubo mina ngikaze ngimbone igqokile, kodwa inomqheku la. Ngoba inomqheku la kusho ukuthini lokho? Okusho ukuthi wona kodwa ukuzwe ngayo. Yes, kodwa ikhona ka drop wakhe. Kase kuthathe manje ezasambe selapha kithi. Ufike kuthathe ngitshengise. Okay, shuthi inkinga umqheku la. Kuningi ngakubala kuze kushona ilanga. Ingoba mina ngifuna ukuhlaza phambi kwabantu. Ngoba wena uzilo wazongihlanza phambi kwabantu. Okay, mhlambe indlela yokuthi sithole ngoba yena usekuhlazile anganisho njalo. Mhlambe nawe umhlazeke khona sizokwazi ukuthi silungise lenkinga le. Because angithi nje manje amahlazi akho sesiyawazi. Awakha siwazi. Utha kimlali. Hey, wangidelela umuntu wesifazane. Usho njalo baba, futhi hayi uyamtotosa lapha ekamereni. Kanti kumele umshaya. Into lebuzo uhamba uzoyiqoqela abantu kude kanje. Bengazi singenze iphutha nami bengikhalaza nje. Ngesikhalazo nje enginaso. Yazi into engifuna uyenze mina njengamanje. Yazi into engifuna uyenze ukuthi usuke la, mawusuka la. Uyezwa? Mawusuka la uya lapha ekhaya koMapholoba, koNgcobo, oMashiya Mahla. Engathi azoshumayela, uzongena endlini yami. Uyezwa? Uthathe uvule uadrop. Khiphe yonke imithwalo yakho. Uyifake kuplastic. Uhambe. Nalo plastic zobe kubolekile wona. Because lezi ikhwame ngakuthengela zona ngeke usayithatha zona. Uyayizwa into engisho? Angimxoshi mfethu, angimxoshi. Uyayizwa into engichazayo. Uyezwa? Uhambe lapha kini. Ukwazi uyocabanga kahle, uhluza ingqondo. Ikwazi ukuhluzeka ingqondo yakho ukuze ukwazi ukubuya. Ungalokho wenza lento oyenzayo njengamanje kumina. Sizwana? Kahle umtshela ukuthi akahambe aphindele kubo. Aye kubo, ayocabanga, ayohluza ingqondo kubo. Ayocabangela kahle. Yes, ikona engikushona. Okay. Ukuze akwazi because akacabange. Lezi zinto akhala ngazo asisale kanjalo yena akahambe aye kubo ayocabanga kahle. Ayisale kanjalo izindlambe kubo bakhona bakubo afika adle kubo bakhalele bo. Ya bamthengele lezi zinto ayifuna ukuthi bamthengele. Nengubo lezi ezilaphana uyithathe. Lezi oyithengeke imali yami. Ngihleli lapha ngiyafukuza ngiyajuluka mina nobusuku ngiyajuluka ngijulukela hey dadewethu. Khona ukuphawula onako kulento showport. Kulungile ngizwana njengoba esho ngoba kusho siphela vela asangidingi. Kodwa bhuti ngibone ngathi ukuthi manje kwayilona uthando la usisa unalo. Awumthandi noma mhlambe bomthanda kodwa kunezinto eziningi osozwile eseyikwenze waphuma kuyena. Because if esiqala iconversation yethu indlela okhuluma ngaye ayikho right and nezinto oyishoyo uyabona ukuthi uthanda lisekho. Okay, lo ungihlaza yena, lo nto ungihlaza nokhona uthando lapho. Ubefuna ukuthola iqiniso. Cha kungihlaza kumina uyazi le emakhaya ayenziwa lento enziwayo. Ukungihlaza nami lokho akwenzayo. Mina ngikaze ngize ngimhlaza. Ngiyakhuluma naye ukuthi njengomfazi yini angimela yenze. Yabo? Futhi mina kumele ngimthande lo. Uyena ongimela athande mina.
mase kuyimina othanda yena kusuke kuyingozi lokho. Uyamthanda uMapholo? Yebo ngiyamthanda kodwa izenzo zakhe angiyithandi ngoba kusho ukuthi khona into behind yonke lento. Ngeke kube ukuthi zonke lezi zinto angitshela zona ukuthi izona engizenzayo mina. Yeah, kuthiwa khona into behind. Ngenzeka mhlawumbe uthi uyasola ukuthi unomunye umama. Ngenzeka phela. Akukwazi ngalala ekhaya. Nakho ukuthi usola ukuthi khona omunye umama okhona because awulala ekhaya, awusam attend. In fact awunandaba nje naye. Hayi mfowethu akuyona into engayichazela yena leyo. Mina ngiyindoda. Yes. Ya akuyona angeke ngimchazele nje ukuthi khona omunye umuntu okhona noma akekho omunye umuntu okhona uyazi ukuthi ekhaya nje kuwumuzi omkhulu umuzi wasekhaya kubalekile ukuthi uwande kusasa uyazi ukuthi naye kumele agcine amithe aphinde amithe makwenzeka kuthiwa siyaqhubeka siba right mina nayo understand kuphela kodwa makwenzeka okay ngifuna ukuzwe kahle lokho makwenzeka siqhubeka nothando lethu. So njengoba umnikeza isikhathi sokuthi ahamba ekhaya because uthe njengamanje akaqoqe yonke imithwalo yonke imithwalo yakhe ayocabanga umnikeza isikhathi esingakanani ukuthi ahamba ocabanga? Hayi angafika ahlale isikhathi nje sidingo uyena uyongitshela naye mase ecabangile nami ngizobe ngicabanga ngala ukuthi ngenza njani ngayo. Hayi ukuthi angisadingeki impela. Hayi ngiyabona awusadingeki kuphi usho ukuthi lokho kukuwena ngaphakathi. Ngiyabona phela. Mina into engiyibonayo la dadewethu impendulo zikhona la. Kuyona yonke into ade ufuna sikulungisele yona impendulo zitholile kule nkulumo yethu la. Mapholo yonke into ekhulunywayo ayikho ivumayo ayikho ivumile ukuthi cha yiyona. Kunaloko uathekile ukuthi usisi uthini zonke lezi zinto ayishoyo uyakuhlaza kodwa futhi alikho iphutha olivumile ukuthi yabo lephutha leli cha ngiyalazi. Akavumi liphi iphutha yena afuna ngilisho ukuthi mina ngiyalazi because akuningi kumele ngimchazele kona. Yena ufunani ufuna ukuvuma ukuthi imali ngimniki ngiyamnika ufuna ukuvuma ukuthi inincane noma inkolo uyadla noma akadli. Uyayenza bhotami le ubala le phela akayibali ukuthi akulala ekhaya konke lokho indaba yonke engakubali lokho naleyo ukuthi phela usovelile ku ufuna uyoqedela kubo kaDlamini balindile ukuthi kuqedelwe nawe futhi silindile ukuthi uhambe njengoMapholo uyogcina isithembiso sakho ekhaya. Wamthatha umntwana wamletha kini mengabe sofika kini ufika umshiya kanjalo uyahamba asazi ke wenzani wena ozaziyo njengoba bethi awusalala ekhaya. Ya bethu kukhona nami ngikwenzayo njengendoda okuseceleni okwami hayi kwakhe akuhlanganisele naye yena umuntu omele ahlangane naye makuthi kanjani mina kuphela. Kanti umletheleni ekhaya uba yena njengoba ekhona uMadlamini ekhaya wenzani yini wathi nje umthatha umsusa umletha ekhaya eHarding wathi umlethele yona because wena awumnike isikhathi sakho. Angifuna ufudumeze umbhedo wami lapha ekhaya. Wow ngufica ufudumele. Okay Madlamini ufudumeze imbhede mina ngiyi microwave phela ufudumeze ngingekho mina ngibuye ufudumele. Okay yani angazi ukuthi kahle kahle inhloso yakho kubona konke okungiletha la kuyini kodwa ngiyezwa uyakuhlanyisa wena tshela uyakuhlanyisa le ntshela yambona ke ukuthi ukuhlaza kanjani. Hayi ngamani uthi ngikuhlaza ukuhlaza uyangidelela phela wena uyangichaphaza akwathi ungangisusa le ekhaya uzongiletha kini ungilethe into engekho. Ukuhlaza hayi bo ngamani uthi ngikuhlaza lalela ukuhlaza uyaqala ukuba kuhlaza manje. Hayibo lo muntu mfethu unokungishintsha shintshela kusasa right kusasa unjani mekhuluma nami ocingweni angibuze uzangitshela ukuthi ngiseyifebeni zami. Kodwa mfethu umzwile ukuthi uthe uyakuthanda angibuze wena ke Mapholo bafuzi usamthanda yini na umama? Angikwazi ukumthanda. What do you mean by that? Hayi ngokwesintu sethu uyazi naye angikwazi ukuthi ngimthande mina ngifuna sondele ekhaya. Angazi noma ngithi ngifuna sondele ekhaya noma ngithi bengifuna sondele ekhaya azongakhisa umuzi you understand because ukhombisa ungidelela nokungiphendula nje kanje alokho engibuka ngamehla amakhulu uyazi ukukhuluma nendoda ulokho engibuka engiqolozela okushuthi butwami shuthi ngazi mina ngokwesintu yabo njengobesha ukuthi umuntu wesilisa uyakuthanda wena uyamhlonipha bheka yabo manje mase sakwazi ngisho uzazi angithandi wayevele efuna ukuthi azongifuhleleka la kuba ngishiye kanje shuthi ukhona omunye ozayo ingakho vele evele ngabuyi ingakho futhi ngafuna ukuthi aqhubeke shuthi ungithatha kanjani vele. Cha mina nginazi inhlelo zami eceleni zami ngingedwa ayingahlangene nayo njengoba ngisho ukuthi impendulo zikhona la nawe unazo inhlelo zakhe eceleni
Kushuthi ngenzeka ukuthi usisakaye zona ezinye zeinhlelo zakho. Kushuthi khona. Ileyo nto ozama ukisho amapholo. Mekhombisa ukudelela kangaka. Ingakho ngithi akaye ukucabanga ekhaya. So your final decision ukuthi uMadlamini akaqoqa imithadlana yakhe akushiye ngokuthula. Yeah. Ayocabanga. Because ngiyambona uMadlamini akaqoqa acabanga. imithwalo yakhe akushiye ngokuthula, and the second point is awumthanda uMadlamini. Awukwazi ukumthanda njengendoda. Amazwi akho la. Awukwazi ukumthanda. Ekeze nazo. Mangizelo ngithi ngiyakuthanda Madlamini, ngiyakuthanda Madlamini, futhi naye uzogcina sebona isiphukuphuku sendoda lezi. Yeah. So Wena nje angazi noma ngoba ngike ngasho mfethu. Angazi noma bengithi ngifuna zongakhisa umuzi, ngisafisa nusaze ungakhisa umuzi noma angisathandi nusangakhisa umuzi, kodwa nje ilapho nje Nxa sungena emlomeni kodwa bhuti wami yazi ukuthi njengoba ekhompile ngazo zonke izinto ukuthi yini engigqoka yini kanjani, bangithatha vele ngivele nginjalo. Wayefisa ungithatha njengongivele nginjalo. Kusho sekhona inhlelo eshintshile njengobesho. okay. Akasafisa ukuthi athathe mina. Khona isikhathi kwi-relationship la izinto ezenzike zahamba khona kahle wabona ukuthi ugayi njengoba ngisho ukuthi ngalesa sikhathi ngisanje njengoba ngangivele nginjalo. Kushuthi vele sekhona ushintsho solukhona. Ingakho nami ngilandelela lokho. Kushuthi kukhona vele behind yonke lento le ela. okay. No, mina nje ngishoyo welontuzana. Madlamini. Uyahlaya. Ngifuna usuke la manje, uyezwa? Ngifuna usuke la uye le harding ekhaya. Ufike uqoqe yonke imithwalo yakho uhambe mfethu. Okay. So kushuthi i-final solution yala into ade siyilungisa ayikho because awusayimisele nkosini. No, ikhona into ade nizoyilungisa. Nami ngibongela ukuthi ningilethela. Into ade izolungisa ukuthi lo asuke la ele ekhaya. Kubo. Okay. Yeah. Final decision. Yeah, ikona ukuthi asuke nje athathe into zakhe, angakuthatha okuningi, athathe nje into zakhe ayifake ekhasi adweba yekubo. Ngizomthatha ngemoto ngomshiye lapha erenka hamba. Ngoba vele athengi nanesuitcase anginalo ngisho kuba nalo. Kushekhasi plastic bin. Yeah, kumele ufake kona. Oh. Uhambe uyekini. Yini wafika naye ekhaya? Wafika nani? Ngoba wafika uphethe isikhwama lesi sincane nase sesayigugele sesingasekho. No. Ufuna ngenze njani? Wena hamba ekhaya kini uyocabanga. Ongenzeka nami nkathi uhambe uyocabanga kini. Uzobe busy nezinto zakhe. So uyimisela ukuthi uhambe uyocabanga uqala impilo yakho kabusha ubone ukuthi impilo yakhe ikubekaphi. Hayi ngimisele sheme ngoba ngiyabona vele asayimisele ngami nami futhi nje ngithi angibona indlela yami sibhekaphi. Okusho ukuthi njengoba ufikile la namhlanje ulitholile iqiniso kade ulifuna. Noma ningaphumanga ngalendlela ade silindele ukuthi kuzophuma ngayo, but amazwi isingesi sithi actions speak louder than words. Ngiyacabanga ukuthi amazwi kaMapholoba la akusho konke. So wena uyimisela ukuthi thathe imithwalo yakho uhambe uyoqala impilo kabusha. Ayikho inkinga nalapho. Ngakwenza nje lokho. Mapholoba Mhlambe mayoqala impilo yakhe kabusha uyiqala kanjani? angithi uyocabanga. Oh. Uzobona mengabe ecabanga ukuthi ukucabanga kwakhe kugcineni kumfikisa ngemvume yakho. Oh. Yes. Mhlambe mekuthi kuyalunga ke uzobe wena usuyakwazi ukuthi uyaqhubeka uyokhokha ekhaya noma ngiyolanda into zami kubo. Kusho ukuthi isho njalo lento. Because kahle kahle la sothi umama uyingidi ukhiwe wena. Yabo. Manje kukwena ukuthi le ngidi lo uyivula ngayiphi indlela noma uvula kanjani, kodwa yena lento isho uyayi-accept yena njengoba adezela not ukuthi bekuhlambalaza but ubefuna ukuthola iqiniso lokuthi kahle kahle kwenzakalani ngoba manje awusamnaki awusasichitha isikhathi naye imali sowadecide ukuyinikeza uma wakho ungayilethi ngapha kuyena akazi ukuthi kwenzakalani yabo. So mengabe efika la still akalithola iqiniso lokuthi kwenzakalani kunokuthi athola iqiniso umphusha ngalezi zinto umatheka ngalezi zinto ayishoyo. So into omkwazile ukuthi umnikeze yona iyodwa ukuthi akahambe aye ekhaya ayocabanga, then futhi wangasho ukuthi masecabangile enze njani. Wena nje usitshela ukuthi akahambe. So sibadala njengoba sikhona la sibadala and mina ngiyawabona amazwi akho naye umdala uyawabona amazwi akho. Angisho ukuthi ehlukanane, angisho ukuthi lungisane, inini nazi ukuthi uthando lisasekhonani phakathi kwenu nobabili. Hayi mina isami isinqumo nje mfowethu. Semele mfethu singujubu. Simile sewujubu mfowethu. Akahamba ekhaya
ayolungisa ingqondo yakhe because ngiyayibona ukuthi ayisile akukho lutho la ekhanda. Wow. Ya ikona nje engakusho ukungithatha kwakhe angilethi la khombisa kona ukuthi uyangidelela ngamanye amazwi. Dadewethu hayi phele wona amagama yabo manje ayikho into esingayikhuluma. Nami yabo njengamanje angisekho ngisho ukuba khona la. Angisekho nje ngoba kahle hlangazi noma ngithi nothi angibhedela namana abone senza njani. Mina into engiyijabulelayo ukuthi usibhalele nokuthi ufike la kwenze wabona izinto kade ungayiboni noma zingaphumanga njengoba zinjalo kodwa njengamanje. Yeah. Ngiyabonga ngoba ngivuleka amehlo futhi ukwazini izinto ukuthi bengakwazi ukuthi angitshele zona. Ungitshelile namhlanje. Hayi siyabonga ukuthi usibhalele dadewethu siyathemba ukuthi mase uhambile wacabanga uzocabanga sisa kahle and yonke into ezoyicabanga wazi ukuthi izokusebenzela nangakusasa empilweni. Hayike mbukelo uyabona abantu ade sibaphethe namhlanje ukuthi hayi nangu ngapha umapholoba akezwe amshini nangu ngapha uSineyo uthi uzolungisa siwa nje hamba uyocabanga. Nawe uma ukuthi uneyinkinga ake izinto umjolo sibhalele umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com. Mhlambe kwi-episode elandelayo sobe siphethe wena sicheck ukuthi ngabe ikhamba kanjani kumjolo wakhe. Igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. So bona ukuthi kwi-episode elandelayo siphethe bani. Ngiyabonga kakhulu kwisilungisa umjolo ungisize kakhulu because ngivuleka amehlo ngabona ukuthi kahle kwenzakalani la. Kahle vele bengivele ngazi ukuthi nangu lo umnyeni siphelele like obezoba umnyeni wami ubusy noSindi okuwumfazi kamfowabo kodwa umfowabo akazi. Ngiyabonga kakhulu because ngisizekile nami. Umfowabo ngiyafisa ukuthi mhlambe angase athole naye avuleka amehlo abone ukuthi kahle kwenzakalani la. Kodwa kwaSindi nje shame. Yabo Sindi ubazi kahle ukuthi ngithola nanangu siphay. Kodwa wakwazi ukuthi amthathe. Shothi phela vele angazi noma ngizothi uyiphixa intombazane noma akana similo noma uyini udoti nje wentombazane. Kodwa iyophinda ibonaneke. Hayi yophinda ibonane. Iyancika nje lo. Yane uyibonele ke episode yanamhlanje ukuthi bisiphatheleni nangu ingcobo ngapha uza nezinkinga zakhe nangu futhi nomadlamini uzama ukuthola iqiniso which is something agcine engakwazanga ukuthi ayithole kahle but idlaliwe phambi kwakhe. Semba ukuthi ke nawe ezumbukeli uzobe ijudge ukwazi ukubona ukuthi kahle kahle la zikhiphani. Mawukuthi nawe kunenkinga umjolo noma uyabona ukuthi ungasibhalela noma usithembe sikulungisele bona simelele umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com. Zine kuphela ke izinto ekumele uzenze like subscribe uphinde futhi ucommente ushare nakubangani bakho yona le channel ebizwa ngokuthi umjolo show khona uzoba updated whenever kukhona i-episode esiyikhiphayo ukuthi hambani asihlangane kwi-episode elandelayo. Gama lami ngingudlala Matifana. Peace out.